Bese isitori sakho sakhe mfethu. Uthukuzini. Kelvin Momo. Phori. uKabs. Yes. Ma-powerhouse. Yeah. Spanning now about 4. Different people, different sound, different producers in their own merits, but they all produce hit songs. Yes. How is it different for you ukusebenza nawo bonke nga 1 and the impact kanjani impilo yakho? Welcome back kulaba abahlala nathi njalo mekulesithathu and welcome to laba futhi abafikayo namhlanje uhlelo Ins Podcast buyile olesithathu njengoba sengishilo bafethu Andile waNgcobo Ace Mahashule uShulex Masenot isazi mfethu isazi but akusona lesazi saselokishini isazi ngokwazi imisebenzi yaso mfethu angihambi ngedwa njengenjwayelo bafethu bakhona olova ngemumva bazo introduce ngokuhlukahlukana kwabo njengokuhlala kwabo futhi Mocha, shout out. Yeah. Welcome to the Ins Podcast. It's your boy, Purple Shepherd. Sis Ganji, Mr. Too Blessed to be Swile. Danke machiti. Mashiga kulo Mr. Too Blessed to be stressed. U Ace usinda ora udama Welcome to the Ins Podcast, ladies and gentlemen. Nikamukanyizo Nqome your co-host. U-Ace ushilo ke bafethu noma mhlambe ekhohliwe namhlanje lesithatha amajitu lesithatha ama-arts njengenjayona thank you Shulex yizo mhlawumbe kuba ngiswenke kakhulu angazi thank you Shulex usisenote kambe namhlanje sibiziwe ngiphuma la ngiyachaza ngisazothi shui ngala yena ngibiziwe nje kahlezi ngichaza ngiyebo Shulex bengisuka la thank you Shulex otherwise bafethu njengoba nizolova bekhuluma ngemumva I think sihlezi sichaza le ndaba yabo akekho umuntu okhuluma ngemumva kuyiphutha kuyena banama mic abafethu bonke bapositioneke indlela ezithile yabo akekho uzothi mase sesibuza sithi but labo ngemumva ngumsindo cha also futhi siyazama ukuthi sizama emphasize ipoint lokuthi on YouTube siyacela nisubscribe abafethu ukuze sizokwazi ukuthi si-encourage-ke nathi sazi ukuthi siyaphambili ngalento esiyenzayo niyas encourage niyasikhuthaza siyabonga kakhulu lokho enikwenzayo subscribe Shepherd hleze icaza indaba yokusubscribe ukuthi ibaleke kangakanani yabo nama comments futhi if you feel like you want to leave a comment it's fine you can do it na khona futhi kuyasikhuthaza kuyasikhulisa because sifit ofaka yona yonke lento enisuke niyenza lapha yana mawufuna usichecka futhi uInstagram khona still Ins Podcast yabo namhlanje futhi still angihambe ngedwa kulesithathu ngiyasasa niphathele into ezimnandi njalo hayi Shulex abazojabula kakhulu we Bethany out mfethu I would say one of the best vocalists right now in South Africa in terms of music nama hits asephumile it's going to December ngicabanga ukuthi lo muntu uzondansisa kakhulu wakhona la eThekwini kodwa ngicabanga ukuthi uphume eMaritzburg kahle yabo ngingaze ngimuphi itheku kanti ayena wala yabo ngizomuphi ichance nje mfethu ay introduce but mina ngicabanga ngale yanto dela amakhanda amabili isibongo sakhe leso Kuyethu. Sacela ukubingelela nami ngibonge kakhulu ukuthi ngibe khona namhlanje ku-Ins Podcast ulo kunjani u-Ace kaje ke angitshela ukuthi lolu suku luzofika cishe wangitshela ngakaqala ngisho ukushootha was away so ngiyajabula ukuthi namhlanje gcine ngikhona uSaksigama ayabonga Zuma ela ngempela uZulu Michael Jackson intombini siyabonga ubani makophi uZulu Michael Jackson intombini yebo Zulu Michael Jackson yachaze shake even walking it up chuthi shake unokenzima intombini ushelele magameni Thank you majiti siyabonga mfethu sinangaphandle ukuthi besize sikhiphe kakhulu sesithanda ukuthi futhi abantu because khona umuntu ozothi amazi uSykes yabo and as much as usebenzile nomsebenzi wakho ayihambela wona mfethu siyathanda ukuthi usilandise kancane ukuthi ubale nto ehlele eduze kwethu yabo ayabonga simfuna lapha esawo ayabonga emumva
Yebo. ekhule azafike la eseqale khona mhlambe isikole azahamba azoyosebenza mfethu ungathi ubalo mfethu ohlele eduze wami. U-Ayabonga Zuma, umfana nje wasendaweni yaseMpendle ngokudabuka. Yeah. Kodwa abazali basithathile basifaka lapha eLokhunjani eMaritzburg basakhela umuzi omuhle njengey'ngane zabo. Yeah. Ile sikhulele khona-ke engicabanga ukuthi indaba yami iqale khona. Yeah. Athi bengino 5, 6 ngibheke ko-grade 1 ingakangeni nokungena. Ngiqala ngipressa lapha kwipiano. Yeah. Istori sami sengisichaze kaningi but isona story sami. Yeah. Ukuthi ngangize ngikhali impela umuntu efuna ukufunda upiano. Okay, sisuke lapho ngayongena endaweni esikoleni ekuthiwa St Nicholas lapha eMaritzburg. Ile ngithole khona ithuba-ke eli-professional lokuthi ngihlale nawo lama instrument engifisa ukwadlala. It was a very musical school as well. Yeah. So ngicabanga ukuthi uthando lo-music likhulile lapho. Ngasuka lapho-ke ngoba sengibona ukuthi music sekuyinto vele into esegazini ngingenza kanjani futhi ukuthi ngiphinde ngifunde okunye engingakwazi. So ngahamba ngaye endaweni esikoleni sase-After khona le eThekwini. Ngafunda i-film and television. Ngaphasa-ke ngaqeda ngabuyisela i-degree ekhaya ngaqhubeka ngishaya umculo. Ngaqhubeka ngashaya umculo. Ngicabanga ukuthi eThekwini ngihlala iminyaka ewu5. Yeah. Nje ngiphusha ngayo yonke indlela. Ngibe ngisuka ngaye eGoli. Waqhubeka futhi umsebenzi. Engicabanga ukuthi wona yena saziwa-ke manje lo waseGoli kodwa-ke uphuma eThekwini naseMaritzburg namakhaya amaningi. Yeah, phela vele umuzi ufuna kanjalo uma uyindoda ufuna uhambe expanda ubeka napho nalapho khona sekhaya bezokwazi ukuvakasha Kunjalo. la isemajiteni-ke siyabo so whatever sikhuluma sixoxa sonke njengamajita so ungathi ukolova bebeqhamuka here and there bezo-edaya Kusekhaya. so hayi bengifuna uku-understand kodwa leya part yasemuva ekhaya because thina last there's another episode ebesikhuluma kuyona ngendaba yokufunda and nendaba yokufunda ey'koleni zasemakhaya but uthola ukuthi ayikho lento yeskill lento othi uyenzile wena yabo le part yokuthi ufunde ukudlala ama-instruments usamncane ukufunda phi lokhu ukufunda esikoleni noma ukufunda ekhaya? Bengikufunda ngiqala ukuyithinta nje ipiano. Yeah. Ngangiyithengelwe iy'toys. Ekhaya? Yangihlula ekhaya. Yeah. Yangihlula nje yangihlula straight. Yeah. Kwawukuthi-ke ngenhlanhla kunesihlobo sami sangasemakhaya. Yeah. Umalume Themkosi wakaZondi. Yeah. Uyena umuntu waqala wangifundisa nje ukubamba i-chord ukuthi yini i-chord ubani lo 1 2 3 4 u-C sharp. Lapho-ke bese senginayo into engizothi ngingabambelela kuyona. Kodwa ngithe sengifika lapha esikoleni eseyiNix lapha la kade ngifunda khona. Yeah. Kwawukuthi ngizothi ngiyalithola ithuba lokuvuleleka ekutheni angikwadlala impela lama-instrument. Ngabona futhi as much as amapiano lessons ngasheshe ngawayeka. Cabanga ukuthi nga-athendiwe iviki elilodwa because babeloke bekhuluma yabo lento lokhu ebhaliwe sometimes ibuye mawune-talent vele lendlebe ibuye kube ngathi uyabambezeleka. So hayi bomusuku udlala leyo ngoma iphelele qala la. Hey ngiyabona sengibambezeleka kakhulu. Okungenze ngathi mangifika ko grade 7 kwayimina osigcine sefundisa abantu. Kuleli class engalibalekela senguthisha khona lesikoleni. Because when you understand the practical mina yabo so kulula nokuthi umuntu ummakise ngendlela engizothini ezingabhaliwe phansi umtshela lo u1 lo 3 uma ngifocus ku1 no 3 bese ngala ubamba u2 yabo so ngicine sengenza leyo nto esikoleni. Ngicabanga ukuthi kungisizile kona ukuthi ngifunde kusona lesi sikole ngoba nje music ngine confidence yawo. High school ngithe ngifika kwayimina futhi uphethe amakhwaya ngahlukanisa ikhwaya esikole ngahlukanisa kathathu ngayiqamba amagama ngayinike ngizothini ngayinike izingoma ezingafani so nami ngicathi ingqondo yami yavuleka kakhulu neskill sami sasharpeneka kakhulu khona lapha esikoleni. Yebo. Ekhaya ukhula noba khuliswa ba futhi? Ekhaya ngikhuliswa abazali bami ngaba nenhlanhla yokuzalela eLokhunjeni emshadweni. So ngikhuliswa abazali bobabili. Umfana osekhaya omdala bese kuba ingane zasekhaya bese sewuthunga leso sikhathi senginosisi-ke manje bawu3 so bengikhula nje nabo kuyona ama siblings ami. Angikhulelanga kodwa edrobheni ngokuphelele ngoba empendle le njengoba ngichaza ukuthi empendle kusekhaya kwaZuma because bakwaZuma empendle ile engizalwa khona. So bengibuye ngihamba uthola ukuthi ingoma le kade ngiyidlala lapha
angisayidlali sometimes uthi ngiphethe ipiano kodwa ngizofika ngingayisebenzisi sofike sihlangane nezinsizwa lapha kuthiwa kunomgidi lapha kasibiye sesiyaphuma ebusuku nakhona futhi ingoma futhi iyona futhi into emnandi kade yenzeka phakathi kwethu sothi silahle inkomo nabafowethu omkhulu nobaba bathi anilali la ekhaya maningazitholile inkomo sizoshaya ingoma nalapho uthi siyagodola kuleli ungweqwana kumnandi kodwa enhlizweni zethu so umusic ngicathi ungithwale kakhulu entweni eziningi nje kuyo yonke iphathi yempilo yami khona lo music engingarelease khona nawo ukuthi bengikanje no music ngaleso sikhathi and then isikhathi osihlalile mhlawumbe empendle because ngiyakwazi ikuphi nendawo empendle kusenzinga epaninkukhu pana inkukhu isepaninkukhu yebo kwaZuma umuntu wazi empendle nje ubuka le podcast uyazi ukuthi khona inzinga kukhona iGomani so iGomani uyadlula khona ubaba unamabhizinisi akhe awenzayo khona lapho uyadlula wehle ushonele enzansi impela ngasenkosini mawufika enkosini uthi left uzongena ekhaya okaZuma yebo kwaZuma then nimuva ninike senihamba manje niyohlala ePMB kumuve bengisemncane khona kodwa behlezi khona yabo lento ukuthi sesimuvile umuzo sedolobheni ukhona kodwa njalo ngeweekend niyalokhunja niyadipha inkomo la nenza yonke leyo nto leyo niyalusa ngoDisemba mina oDisemba engadlela kuona uChristmas endaweni eFence ngiyababala kanje ngesandla esisodwa bengijwayele baseplazini mina ethi phela besuthi bayahamba ngoDisemba babuyele ekhaya so ubani ozosala gadi inkomo ibani uyakholoza bese school fees ngoJanuary so bengingena choice bengihlezi ngikhona namanje nje ngihlale ngiye nje impela kusasekhaya yebo sondelene kakhulu nabo ngeshwa ke nangebhadi umkhulu nogogo basanda kushiya nje kule minyaka emithathu edlule so kodwa basekhona ko auntie namanye amalungu omndeni asekhona sondelene kakhulu nabo umndeni shout out to you, man. I want to know, man, in terms of like because you mentioned in Damboguti, you are blessed with Kulusa Abazali, Bobo too. So how important it is for you, finding it's more buanje now, Jomusungara, Kuliswa Abazali, Ekaya. Ngizothi akusiyi inhlanhla eyandele wonke umuntu kodwa mayikuficile mina mangiyibheka ngiqhathanisa nje impilo yami nabangane sengihlangane nabo ngobude bendlela nama experiences abangafani uthola ukuthi umuntu uyamazi nje kodwa ukhuliswe uma wakhe kuphela uthi bengeyona futhi choice yakhe vele phela kodwa mangiqhathanisa ngathini uyambona umuntu ohlale wakhuliswa abazali futhi akade bengamncingi yabo uyambona lo muntu leyo ngoba nenhliziyo abanayo nesineke abanaso empilweni nenhlonipho ayivezayo ngizothini kunomngane nami ngengimushe nje igama sihlezi sithi uyabonakala kodwa ukuthi akhuliswa ugogo wakhe yedwa ngoba manje mase kucikeke yena ufuna ukuthi kume yonke ngoba kube yonke into manje lona qanda lethu ke manje yabo so ngicabanga ukuthi kubalekile kakhulu noma ngingasho ukuthi kuyi choice mangingenzekanga usukube nenhlanhla mawusazoqhubeka futhi ube nawo wonke ama values uqhubeka ube ne respect uqhubeke ube nesineke nje nasempilweni nje usukunenhlanhla ngempela mawukuthi ukhuliswe umzali oyedwa noma ukhuliswe ugogo kusho lokho kusuke ngempela eluthela ngempela uswazi yabo so ngicabanga ukuthi kuyinhlanhla kakhulu ngikuthatha njengenhlanhla mina mangibheke eyami impilo. Yeah, that's so helpful, man, because I also want to do a follow-up question. What is it that you carry with you? Because I've seen you mention now how important it is with Shonimpa and stuff like that. Yeah. What is the main thing that you have carried? If it's all noma kunjani uhamba nalo efundile ukuxolela mfethu engathi kuyinto eyigift yami abona makukhulunywa ngomuntu osheshayo ukuxola umuntu osheshayo ukudlula ngize ngikhohle uthola ukuthi umuntu ngagcina sixabene ngaze ngakhohlwa mengibona axolisa hayi ukuxolisana konje kwenzakalani useyangixoxela so ngicabanga ukuthi ukuba nenhliziyo edlulisayo kubalekile kakhulu because ngicabanga ukuthi kuyayivula neminye iminyango nje ngoba indlela oziphatha ngayo uma unenhliziyo ebambekile nendlela umuntu ozoziphatha ngayo uma nenhliziyo evulekile nje ekhululekile ngicabanga ukuthi kuyahluka bese kuyasiza kakhulu ngicabanga kuyasiza kuba nenhliziyo nje ekhululekile ngicabanga ukuthi iyona nto nje mina ngangike ngibone ubhuti wami uzongidinela ke mase ngisho ngangike ngibone uthola ukuthi mina sishayo soba u2 but mina ozomthola esekhuluma nabazali kuqala
yabo sothi yena usasho hey lo ndodaza shaya mfethu yabo uthola ukuthi mina ngisenayo imvimbo nami ngigcwele iqolo phasi ukuthi nje hayi sesidlulile lapho so ngathi abantu abaningi ngingasho ukuthi mangathiwa siyakhombisa ngokugcolelana hayi ngacishe ngiphuma number 1 hamba phambili angisho ukuthi ngoneni bafowethu ningone ngamabomu Nikeza itambezo ngasedlalela. Incross isitshontshe nengoma. Kholela phela. Uzokhohlwa kabani. thatha ingoma after 2 days Kodwa manje misihitha kuzokwenza njani? Usuyizwa njani azi ukuthi bengamele ngisho into yokuxolela ngaqinise kakhulu. So would you say maybe for example if you environment okhulele kuyona iyona ekwenziwa abalo muntu othi ngiyashesha ukudlisa because you know in most cases as someone myself okhulele endaweni esemakhaya yabo I always say mawukhulele emakhaya uba nayo le nto ukuthi uyashesha ukudluliseka izinto yabo because most importantly anything before anything else mokhula lapho ukhuliswa ngendlela yenhlonipho yabo indlela yokukhuluma indlela yokuyiphatha indlela yabo with everything oyenzayo you just know ukuthi kuningi respect especially abantu abadala ngisho athiwa kwenzakaleni akwazi ukudinga umuntu okuyena engihlala ngayo la ekhaya exactly mfethu and emakhaya kumnandi kakhulu ngoba wonke umuntu usuke umzali wakho ungathi wena ekhaya baboni uthole nje umama ka next door esekuphantsula ngempela ngemvubu noma ngoswazi naye umzali wakho yabo so enye into engicabanga ukuthi imnandi ngokukhulela emakhaya ileyo uba nabazali inqwaba you know lapho ka una chance uzokhula ubingane right uzokhula futhi ube indoda right noma uzokhula ube umuntu esifazane right onayo lento because it's everywhere kuhanjwa ngayo kunjalo. Oh, okay. Because in most cases, phela mangabe ukhula kanjalo abantu umuntu uzothi I know. Hey mina ngikholela emakhaya or mina ngikholela elokishini. But I'm not saying also bafethu umuntu okholela elokishini ukuthi ngeke azabe nayo inhlonipho cha. I just find it ukuthi wonke umuntu most abantu abakholela emakhaya because of environment of nama principles asemakhaya it's very easy ukuthi kuthiwa hey uyahlonipha uphethe kahle and all those things yabo. And you also mentioned ukuthi in your journey from ukhulu umncane and you doing music ngaleyo ndlela oyenze okhule ngayo there was a time where you now moved wayofunda esikoleni yabo and then how was that journey for you usuyifunda esikoleni because I think you mentioned ukuthi bosuvula ama class nani bapha abantu basiza ngaleso sikhathi abantu esasenza nabo music ngaleso sikhathi inqwaba yabo yabo nje khona yedwa ngimcabangayo manje kokuthiwa uNtokozo Mjwara I think if I'm not mistaken angazi noma wagcine ibe accountant noma engineer yabo omunye Amanda Nkosi ukhona but namanje active ku music so abantu labo bantu labo ngizothi inqwaba yabo akuthina sonke esaqhubeka nawo umculo ngicabanga ukuthi abanye babewenzela nje ukuthi lento ngiyayiunderstand and I'm able to play because kakhulukazi thina sadlala kakhulu imarimba esikoleni ngiyayibona nje ipiano kwakuyinto zami vele but ngangine marimba band awu2 ngangine primary because ngangisafunda grade 7 ngaleso sikhathi bese kuba khona high school ngitravela nabo to a point where ngizothini high school yethu kwaqoka amabhuluku amato grey abadi primary kuqoka izikhindi ngaze ngathengelwa mina ibhuluku elide ukuthi khona ngizokwazi ukuthi ngiyongena ngale because ngendlela engangizimisele ngayo so labo bantu ngiyabakhumbula nje bancane abaqhubeka no music bancane abaqhubeka nawo ngicabanga ukuthi bathola indlela in other avenues kwezinye indawo mfethu as much as abanye sibuye sikhulume but ngicathi mina kwakufanele ngiqhubeke ngikwenza ngoba nakho ngisaqhubeka and gift more than anything yes kwakuyi gift sisayikhuluma manje angazi manje ngizokhumbula yena nje sikhuluma ngalento yokufunda ama skills not so long ago yabo sikhuluma ukuthi mhlambe if umuntu ezoya even uThobeka even made an example wathi ukube yena wayahamba ufunde after which isikole ahamba ufunda kusona mhlambe ngabe waba nama opportunities amaningi yabo so there's that perception kubantu abaningi ukuthi if mina ngihambe ngawufunda into eyiskill kwisikole esinjenge after it gives you so many opportunities kuyakunika ngizothini kuyakunika ne backbone yokuthi uyazi ne theory yakho because emgaqweni si practical ungafunda ushuthe ufunde like but terminology lapho uzosala mase kukhulunywa ngayo so kuyakunika naleyo nto that extra push of ukuthi into yakho uyayazi nje ngokwephepha so chathi kuyasiza kakhulu
Yeah, so anifundi kuphela lapha i-skill noma animold akumoldi isho i-skill ukuthi anasokusharpnisha when it comes to playing ipiano and all those things. Do they also teach you the business side of everything? yabo nje mfethu after nje mfethu ngizothini the whole semester ufunda uma ukuthi ufocuse ku sound mhlawumbe ngaleyo semester mhlawumbe sound and editing uzobushaya i-theory ya sound and editing unama exam aka sound and editing unama essay o 5000 words yabo mhlawumbe uthi una 5000 wakho nje ukulindela lapha ka sound no 5000 ukulindela editing yabo awukakathinta mic awukakathinta camera usafuzula nje la usafunda and bese i-camera nelokunjana ne-mic uzokuthinta mase sekuthiwa senza ini kuthiwa senza ini i-competency kuthiwa senza i-competency uzoyithinta nje lapho ukuthi kubonakala ukuthi lokho akade ukufunda uyakunderstand yini u-competent yini uyakubamba yini i-camera bakunike futhi i-list yezinto kumele uyishuthe nama-angle uzoyithinta lapho bese uyithinta amasebenzi movie kuphela but the rest sila kuyabhalwa lapha like nami ngangitshela ukuthi hayi ngofunde after isho ukudlala ngamakhamera nje sinoma ama-mic umuntu uzobara cha kuyabhalwa lapha ngokubhala kube buhlungu isandla impela yeah so ngicabanga ukuthi nalokho futhi kuyasiza ukuthi wazi ne-terminology wazi yonke leyo nto leyo yeah ungaphandle okay yeah uzoya please sure but zoyiphoza kancane bese iphinde sirecord Shulex secret so lapha esikoleni mangabe ngiyabona sikhuluma kakhulu ngendaba ye-theory yabo so abantu mangabe befunda lapha yana yini ninikezwa kakhulu ezothi when you go out because you understand ukuthi abakufunda kuphela music yabo yeah mina ngiyela ngisho music cabanga ngiyela i-film and television so masifunda like ukuthi ama TV show uma ukuthi mhlawumbe khona i-TV show nwahlukanisa kanjani ama segment iqala kanjani ilokhu njani ama angle lawa ama camera 3 point yabo ukuthi ngemuva nilayitha kanjani so izo zonke lezo zinto mina ngangiyela kahle kuyoba nesinye skill engisaziyo ukuthi hayi ngaphandle ko music at least nakuma filmmaker ngingafika ngiyabo ngiphonse sivivani angizi TV production yeah babe busy TV and film and TV production babe biza kanjani and then why didn't you push yona after mfethu kusamele ngiyeka ngiyothinta certificate yazi uqale but ukuthi I felt like after graduate was my very first time nginika music ithuba eliphelele elingena kuphazanyiswa so ngangikade ngithe ngizokwenza noma 2 years nje bese ngiyabuyela ka film kodwa ngizosini at least makushaya ama music video ngiyaba khona ku-directing ngiyaba khona ku-script writing but kusamele nje ngike ngishubise nakhona ngoba phela bangifundisa ya ukwazi ukushaya music video sayisethuli ethule nje ngine degree yokushaya music video sifuna ukuyibona ukuthi ayase after the music video mina nje ngizozigcaza nje awuzafuna ukuphefumula thini mina more than anything yazi ngikhalela uku-understand kunjani ukuphila iphupho lakho because I think maybe it becomes a bittersweet moment because unaleya nto ukuthi ukhululekile ukuthi hayi iphupho lami kodwa manje kunabantu abangakumisi kahle kokunye uthola ukuthi even noma sekuthiwa kuke kwenzeke ini mhlambe kuwena because maybe kwamanye ama-art form kwenzeke so ukuthi urelease your best piece but okanye urekhode your best piece but ufila ngathi uthi akusona isikhathi sayo okanye abantu abayi-receive ngendlela egrand yabo because iphupho lakho lela kusona isipani ya iphupho ngempela mfethu ngiyalithanda leli yaphuzu lokurelease ungazwakali ibuhlungu leyo ndike yangishaya kakhulu u-Ace uyayazi i-album ubehleze ngitshela ile album yakho sihlesile la nothukuzini masishaya ama driver amade kune-album yami esengiyazipusha kune-album yami kuthiwa igiya asiphushe kakhulu kune-album yami ipiece yami nje engicabanga ukuthi ingifilise lento yokugcina oyishilo mangizoqala ngayo ngiphendule yona igiya i-album igiya ngiyenze no Timen and Sykes igiya la igiya nilalela igiya so kumnandi bese ukuphila kumnandi kakhulu ukubona ama signs makusaqala ukubona ama signs ukuthi hayibo yazi lento ngathi izobuya ihambe ihlangane ngiyakhumbula nje si dropper isisekakeni siyakwazi ukusho njalo ekhaya isisekakeni baby impela i-radio ngisise style hlala yabona so
kuthe kushaya leso sikhathi empilweni yami le ngibona khona ukuthi hawu umuntu esenza ingoma eziningi akake ezimnandi kuze udumise isekakini ngajabula mfethu ngajabula iyajabulisa le feeling kakhulu like le hope yabo le ukuthi sekufuna ama record label ongakazi ucabanga ukuthi iwona ngakusukela uhlezi ucabanga ukuthi kuyomela ngihambise idemo ngelinye ilanga egoli you know so it's amazing le feeling leyana of hope but at the same time mina azange ngijabulise kakhulu kuphela yangifakela nepressure yokuthi okay what's next sekusodruphana so leyo pressure leyo ngicabanga ukuthi ihlezi ikhona enhlizweni yami since kwaqala nje kuba nehope noma iphupho ke phela lingakapheli ngoba nami ngisaphila ngicabanga ukuthi kusekuningi okunye futhi kodwa nje just ukuphendula bafo ngicabanga kuyifeeling unmatched mfethu ukubona ngizothini iphupho lakho liqala liphakama lisimama overcome kanjani pho le mpahla le ukuthi lethu nangu best wakho yabo kodwa manje ngathi awunyakazi uzonyakaza usisekakeni ngicina ngiyitshela nje mfethu ukuthi ubest kushuthi kuyoba ingoma yokugcina ngirecorda before ngishona ngoba iyona bazoyiphusha ngoba cha ngoba kahle kusuke ngakabi ubest wakho showcase kusuke ngakabi ubest wakho ungawubuka njengobest so far but mawukuthi uzoyiphusha njengale ngoma nje ngizoyiphusha manje ngiyaziphusha namhlanje njengale ngoma le ngizoyirelease manje nosisi bami mhlawumbe ngibonile ku social media ngibhizi nosisi bami ngibaculisa choir yami le incane nayo ngithi ubest wami this year basi futhi ngewazi lapha abantu bazo thina sithanda le enye you know so ngicabanga ukuthi sengize ngayeka ukuzitshela ukuthi yipi ingoma emnandi ngoba abantu ngewazi ukuthi yini abazoyijabulela okwakho nje ukuthi njalo try to give your best mfethu ngicabanga kanjalo ngikhalela ukubuza izinto eziningi zibuze no manje phela ufuni bafobuza because it's very tricky yabo lento ukuthi how do you rate best yeah you know what I mean it's like because there's a song ozoyenzela wena yes yabo and then abantu bangayireceive sure kodwa every time whenever pre-dlala lo ngoma wena hey uyasangana straight yeah yabo even when the day we perform and then they catch on to it yes yeah ngicabanga mfethu ukuthi kunzima kakhulu ukurate ubest kufana nokuba nje mfethu iartist uthola ukuthi wonke ama paintings zakho they are superb like Da Vinci like everything he did yabo so I think naye mangathi usaphila manje uma uyabuya bezuzumbuzo manje ubanike ubest wakhe I think naye angahluleka because you like you know when you always try to give your best vele kuyo yonke into osukuyizama osukuyenza it's tricky to say ukuthi hayi emnandi nginazo zonke funny enough ubaba was being disciplined nje I think he was listening to me eradioweni kwadlula inyanga futhi engakaza khulume ngangi ku Metro FM kwadlula mhlawumbe inyanga u2 months engakaze futhi acomment ngaleyo interview wangifonela ngelinye inyanga hawu uyandoda uright ngiyangiright bese yazi konke kade ngifuna ukukhuluma nawe ngayo la engihluphayo ngithi mina azi sengiyenzeni azobona ivideo ngenza ngicabanga zonke lezo zinto ngithi yebo bangilalela athi kune interview ke wayenza lapha ku Metro FM okay but bakubuza kunombuzo abakubuza wona engayithandanga indlela ophendula ngayo also invested baba kuletha yebo baba kwenzakalani athi hayi bakubuza lapha ukuthi engomeni zakhe yipi eyiqoba zonke yipi wena oyithanda kunazo zonke wathi wayikhetha ingoma lapha ngathi yebo wathi wakhetha yipi ngase ngakhetha impumelelo yami noThukuzini noKabza wathi kodwa manje angiyithandanga mina leyo nto mina indaba baba wathi awukwazi ukuthi usho ukuthi wena umuphi best wakho because mhlambe for another person akuwona ubest lo usezoqala cabanga ukuthi awu lo muntu lo shuthi uyayidoubt ngale ngoma yabo wangidisciplina kanjalo nje and that call was for that ngempela ngathi wathi wathi wangibuza you understand kodwa lento engisho ngathi ngiyakuzwa ukuthi sini wathi okay ndoda bye but yazi I think mina wamumbuzo ubusukela ku but uphendulile kodwa indirectly because ubusukela ekuthenini kunento ibhala uqhamuka from a position thizini even from when ukuthi for this is what I want to achieve but uthola ukuthi ayifiki la achieve but leno icule udlala namajida hayi
vele imashe Ihambe ngenye indlela ku-TikTok yabo ivele ivideo yodwa i-trend mfethu ubungenzi lutho eserious ubunga-act ubungazami ivele i-catch buka for example yabo uqeda ukusho impumelelo manje Yeah. it didn't perform as much as isekakeni babies but isekakeni iyona athi mayipost yamashe yalanda ama-record label nje wathi cha yalanda ama-record so I think le example ufuna ukuyisho wena ukuthi yeah because then from lapho then izoyishintsha kanjani indlela wena obhala ngayo approacha ngayo music because ekugcine into ebalekile iphupho lakho leli Yes. whatever you do comes from the heart From but inside, now yes. usuyenzile abantu ekugcineni kosuku Ekugcineni, yeah. yabo ebese iyakushintsha manje uzama ukucheck ukuthi okay sengino TikTok let's cater to TikTok okay sekunama performance let's cater for my live performance yabo okanye let's cater for ama charts or let's cater for it noma you combine all those elements I think uyakucombine mfethu but kuzo zonke izinto into esukuyamba phambili i-honesty to iphupho lakho so mina into esengiyibonile ukuthi okay mhlawumbe lezi zinto eziculwa ngabanye mhlawumbe mina zizongihlula ukuyibeka ngendlela yabo okay mina how can I still be honest epusheni lami but also try to be as simple as possible ekudeliver i-message ekuzothi umuntu noma eyizwa ayithathe kalula. Yeah, so I think i-honesty epusheni kodwa futhi nakhona ngagcina phela senginirephela zonke inkinga zami ukuthi like yabo ukuthi at least ngizama ukuthi ngizothini at least ngifinge ensukwini zamanje mhlawumbe uzonaka bafo ingoma eziningi azisenawo amavesi sekushawa le chorus nje lapho ukhona darling ngikuthanda msebenza ukho ngishoda ngemali kodwa masithandana uzohlala ngenza iplan ufuna ingoma ngicela mina seyiphelile ingoma ayina vesi ukuthi wena sasisuka nawe kudala wangishiya waphinde wabuya ngoba ngenamali ngeke manje so I think into ebalekile manje sekuwukuthi nje i-message ngoba ku late ngisho abantu kuyashiwo le mhlawumbe nje lisa kuyashiwo ku late so I think leyo nto le izama ngizothini it depicts isikhathi esiphila kusona ukuthi ku late manje yonke into iyashesha literally ku late so njengoba ku late nje nisazoba naso isikhathi sokulalela into yami yonke yinde injalo yabo so I think mina into esengiyifundise yona nje to try be as simple as possible but also try be ngizothini spot on as possible ukuthi lento ngizoyisho ngendlela esimple kodwa ezokuchaza ezokuchaza wayishaya ke so I think it's just balancing lokho sipha as musicians I think this is balancisa nje lokho being relatable and being honest yabo and ukuhitha ukuthi izohitha yini ke ezohitha kulezi zinto lezi esizizamayo I think iyona umdlalo esudlalayo lo njengamanje but manje usuyiphushile-ke le mpahla mfethu yes yamasha mfethu sekakeni yes yakufakela i-pressure yes dila kanjani-ke manje naleyo pressure le ngaba nenhlanhla ukuthi la eThekwini ngangihambe ngisebenzile kakhulu ngihambe ngishiya ingoma ezishisa kuphela e-studio so ngathi ngisashayile pressure our post uthukuzini iplan coming soon avela ngarelaxa kakhulu ukuthi mina okwami sekuthi nje sengizophusha i-content yokuthi abantu abangiboneke manje sakusey leyo ndoda ekaka lapha ekakeni yabo kusayiyona ibuyile because ama-post amaningi ngiyakhumbula nje lama post lawa siphushayo o-culture bani noma ngeke ngiwasho ngamagama wonke but kwakubona ukuthi so Sykes is not a one hit wonder sekuphuma iplan kwakugcwele lokho so which made me happy nami ukuthi hawu mfethu kwazi i-timing yaNkulunkulu yazi yahamba kamnandi ngisaxoxa ukuthi yiphi ingoma engizoyikhiphela ndela kwavele nje kwaphuma le collab yethu le yagcina isihlukanisela unyaka kamnandi kanjani yabo bethu mina bengisafuna ukubuyisela emuva ngazi uma ngivumelekeni bafethu Shulex zikwe Reverse ba zikwena kakhulu thina bafethu sikhuluma kakhulu ngento sayisezothatha amajita zwanikeza isithombe ngempilo yokuthi as much as Sykes but you still struggle. Yes, It yes. doesn't mean because you are where you are today you don't come from any hustle or mhlambe there was no hardships empilweni yakho. or there's no hustle why manje Yes, because mangabe ukhuluma ngabantu ngokuthi wena awayid out so there's people abenza lezo zinto emakhaya so twenza izinto eziningi ama task uyazama these things are not happening and then one day uyavuka decide to say ngiyayeka yonke lento yabo and in most cases la masikhuluma sithanda ukukhuluma nalawo bantu abasibukelayo Yes, yabo yeah. so ngifuna ubathatha ubabeke ukuthi kukuhlukumeza kangakanani wena ukuyidoubt but at the same time ukunikeza kangakanani encourage ukuthi uqhubeke uzofike kwingoma esesekakeni. kungihlukumeze kakhulu mfethu I think
into yangisindisa mina ukuthi ngangisaba ukuyibulala yabo ngangisaba noma ngicabanga ukuthi bengine depression kakhulu mina kade ngiqeda graduate kufanele ngabe ngihappy bengine depression kakhulu mfethu bengidoubt mfethu umuntu akade ngibonana naye ngalezo nsuku ngimfonela ngimthethe mina ngazi kanti kufanele ngenze njani yabo I think nami ngangina lento ukuthi ngijahile lento abangiboni so that happens a lot mfethu but it's all about ungizothini channeling leyo energy endaweni right yabo lokudinwa kwami because ngiyakhumbula nje njoba ngikutshela ngastruggleisha kakhulu depression yena lo ngimtshela ngeke zami ovela ngishiya avela ngishiya yabo so maye ngishiya I think mina kwangisiza njoba ngikhuluma ngokuchannela i-energy ngavele ngamuva ngisho indawo engihlala kuyona ngathi skills uhlala lapha so skills ngihlala la lokho nje wachaza ngavele ngahambe ngohlala no skills ngisikakeni yapho manje ngangasalalike lapho oh iyona ikakho ukuyona le ngangisekake Aye, lizile fomoqala bafethu with the ease kakushubile depression ekutshwe breakup ekutshwe nokuthi exushwe broke anginakiwe engabe ngadinwa mfethu semajiteni ngashaya istudio kwazi kwaphuma ingoma and iphuma anginakile kwathi hayi ushaya freestyle kwangeyona ngisho session yami ngangifikile nje ngizubhizi ngafika namhla sekakeni babies bakishana ama sweet ngakusasa ekseni mangivuka yibo millions of views kwathi la yaqala si 500,000 yibo hayibo entamba yami sine million hayi ngakusasa yena ngakusasa sengigcwele mina kumele ngoma kodwa nkosi yami sibeyifuna manje sengisatshelwa naye lokho ukuthi awe manje ngizoyiluza nale opportunity manje labantu bayifuna manje le ngoma kwathi hayi yeka salusuyeka abanye bathi yeka uyikhipha ngabona ukuthi because kwashuba abokwathi kuphela iviki lokuqala nje ngathi okay ngiyaqoqa manje ngisayigoli ngisayigoli fast ngatshela lo afisa sihlanganise nawe ufuna ukuyigoli ngiyakwazi into yakho ufuna ukuyilungisa egoli nami konke ngifuna ukuyilungisa nawe lebo konke ufuna ukuyilungisa sangena emotweni umvuse imoto yakhe ipikant uyalazi ngiyalicwala ngo800 nje phezulu safaka 800 la le enye kwabe yokubhuka u3 days kwenye lokho njani kwenye ingoja nje hawu masifika mfethu yibo angiphindanga ngabuye ngabuya sengizovakasha so ngicabanga kwangisiza kakhulu kuba sekakeni ngale yandle kwanginika yini kwenza ucabanga ukuthi iJozi lizospana hayi ngoba zingekho into ezinhle ezikhona esekwini but ngeke sikuvimbe ukuthi noma ngeke sikuphike ukuthi ama platform okushowcase lento esiyenzayo ama platform adila nokuyipusha nje ama platform asemaningi ngale okuyisifiso sethu sonke ke ngiyazi njengoba lo msebenzi wenziwa kanje kuyisifiso nokuthi nathi ngakithi ibe khona leyo nto singabe khona isidingo sokumove kodwa mina ngalesikhathi kade ngimove ngasibone sokumove ama opportunity ayivuleka khona because wonke lama record label engikhuluma ngayo ukuthi ayengifonela bangale so kwakungiphoqa vele ukuthi ngiyobamba lawo meeting nabo saphokophela ke kwazi kwalo ekusazobanzima ke kodwa Jozi private school ekusazobanzima Jozi private school thina sihulumeni bese bekhona ishule kube ishule selizothi ishule kuthiwa ngale manga njalo into eyenziwa ngale ifuna ireceive so uyabona ukuthi siqamba manga nawo lo bayanyuka bayo ngale because but they want greener pastures yes and which is something ngesiphi mina ngihlezi ngithi iJohannesburg ihub entertainment ihub because that's where you find everything and everyone iculture lapho yinuke emgaqweni abantu ngisho indlela abagqoka ngayo uma ufika lapha ku Bram uyabona ukuthi yibo khona indawo nje ngafika kuyona on my first week sise lokho nje sise Goli sazi kuthi sebani playground what I think it was a playground lapha eBram ngafika mfethu ngafica nje uBares kade ngiyigqoka ngedwa nje ngafika amaBares ogqokile bagqoka ama-shirts ama vintage ngathona kho letho lapha akekho umuntu wafika waperform owaziwayo le ndawo nje bakuthiwa i-playground kufika abantu aba-underground kuphela mfethu bezoshowcaselana nje mfethu bezokhombisana bantswempu mfethu bantswempu so ngicabanga ukuthi ihub kuseyihub namanje kusamele sisebenze thina ngakithi ngicabanga lampahla ukuthi ufika nje usuthola i-sense of belonging ngoba babona abanye abafana bagqoke njengawe njengendlela yokugqoka angakagcina nithi fokolo uba noba amajita agqoke ibharet uzobathola kuphi mhlawumbe usabathola elento
eBet Center. Center eBet Center. nasesa kodwa nakhona we azikho vibrant as Yeah, njenge brand. Ngibe surprised mina izolo ngibona umuntu ezodlala DJ ezodlala for race uzibona lana bayiphila iculture mfethu ezodlala egqoke i-backpack yabo yakhumula ama-backpack Ama-backpack lawo, yeah, Sure. yes, ayisekho yes, leyo nto yeah, eThekwini yeah, yabo la yeah. manje bayiphila le lifestyle yabo I-culture yakhona nje i-culture iqinile, bona, iqinile, yabo. yeah. So and ngifuna ukubuyisela emumva mind after isesekakeni yabo you mentioned ukuthi after lapho uThukzini useyakhipha nayi iplan yabo Yes, my brother. and Machita ngizomspoilela ngoba ngiyazi yabo Yes. spoiler kunodaba kahle kahle ngaleya ngoma mfethu yabo but I think luyi follow up Yes. yesisekakeni Yeah. ne-depression ophuma kuyona yonke le kaka ubukuyona Yes. awuyichazi zingena kanjani iplan Ukuthi plan ingena kanjani? Yeah. Okay, so mhlawumbe ekuzomela esikusho ke manje ekade ngingazi noma sokuxoxa isino Aces abangani bakudala. Sazana nje njengoba ngibuza lembuzo uyawazi wonke le uyawazi wonke le manje akhe ngabhali ngisho phansi. Uyangibuka nje. Uyangibuka cabanga ngisambe sengimbuza manje. So bengihlala kakhulu no Ace namanje sisaxoxa kakhulu sino Ace masihlangana endaweni sike sixoxe uthola ukuthi mhlawumbe eclubini mhlawumbe ngiqeda ukuperform sexoxa thina zoba u2 nje sixoxa noma i-hour sesikhohlwe nanokuthi le club sixoxa futhi into ehambayo ngempela indaba ezi-serious ezakhayo ekuxoxeni kwethu ke no Ace bengikhululekile kakhulu mangifika lapha uThukzini bese bluff yes ngihamba ngibhantami njengoba ngithi ngishilo ukuthi imali ibingekho ngihamba ngebhantami lami la 99 yabo la uqala amabhantami lawa yabo la o323 yes isakhona namanje qeda kuyipenda nje lapho imanzi insimbi yami yokuqala nje empilweni yami ngazibona ngayo uzawo nami ngiyakwazi kuba nemoto okay ngihamba ngebhantami ngiyashiwa udali manje uyangishiya manje yabo kade ngimphatha ngalo futhi ibhantami sishaye ngisho ama picnic shuthi hayi asayiboni kahle indaba yebhantami ngixoxele bani u-Ace okay before ngixoxele u-Ace ngine depression angeke ngishilo so ayisekho ke manje kodwa ngisena so ekubeni nayo kanjalo ngisendleleni ngiyakaThukzini uThukzini ungibizile I think it was a Monday or Tuesday nje phakathi neviki yabo iphakathi neviki sasisebenza kakhulu ngalezi yansuku phakathi neviki so ngisendleleni mfethu ngivele nasendleleni ngibuye kuphume ngisho unyembezi mangicabanga inkinga zami enginazo nje yabo steering ayo nasi sixeke steering iyahamba imoto engine fresh kodwa nje sesiyaxeka steering hayi ngisibambe engathi ngisipressela emotweni ngisibambe engathi ngisipressela emotweni mfethu ayi sigcine siphumile steering ihamba imoto sinqamuke ngisigone mina kuba ukuthi iyahamba okay ngenhlanhla i-wheel alignment angiyenzile kule moto ijike laphi ka left so nali hayibo izo phela ngisuka ku fast lane ngishuthi mangiya right phela izohamba yoshaya icartridge ebusuku nangenhlanhla nje imoto ezaqhamuka zazisaqhamuka sengibhakile ayi ngiyidedele ihambele ngabe ngangayidedazela nje ngabeka i-steering phansi ngayidedela yahamba yazuthi la elo eceleni komgaqo ngiphume ngibheke la ku toolbox ngiyazi phela imoto yami iyahlupha so ngihamba ne toolbox vele bheke la ku toolbox yini nje ngayithola la naku vice grip uyazi u vice grip lo ufika ubambe bese usithi man nali phela ibhoard le steering lisangibhekile hayi bese ngawubeka bese ungadriver so sasekakeni lapho so I had an option of ukuthi ngibuyela emhlanga sasishare apartment namajite emhlanga ngoba sasiperforma kanjani ngathi njalo ngeweekend go Kapelo so kwakukhona amasente esiwatholayo ukuthi nasikwazi ukuphila yabo so I had an option ukuthi ngiyajika ngibuyela emhlanga endlini noma ngithathe off ramp ngase ngipha mwe off ramp yase Bluff angithi ngawubamba mfethu vice grip wakithi ngaqonda khona ngazi ngafika nje ngingena endlini ku AC funny enough ingoma eza recordwa ngalelo langa I think it was imoto and plan yabo ewiyona yashintsha impilo yami yabo ngahisa mfethu ngo vice grip ngahisa mfethu ngo vice grip so I think ukuhlupheka kwami konke mfethu le ngoma mangizwa ngiyilalele
ngiyakukhumbula ukuhlupheka kwami ngikucelebrate futhi ukuhlupheka kwami because angifuqa manje ngangiphila Mr Bean mfethu ngalesi sikhathi ngicabanga nje imoto engena steering uyayicabanga leyo nto la ayithelile mhlawumbe ayino 7 years ngathelile leya moto le ayina disc ayina ngisho ukuqamba manje ukuhlobisa nama ngane license ngalesi sikhathi ngikubula ngivinjwa ngayo leya moto ngivinjwa amaphoyisa mfethu yabona ukubekezela ave kusiza ngivinjwa amaphoyisa ayisesithatha athi ya-check mina ngingazi ke nokuthi engine number ayimeshi so wonke amacala ongawacabanga nje mfethu Sabela kakhulu. hayi mfethu bangidedela bathamba uyipaka mfethu ngayipaka bathi ungaphinde uhambe ngale moto yes ngathi ngempinde impilo yakho yabona lapho isema ngathiwa ngenhlanhla liyayibona le podcast leyo shithi ingasho akuyena umjita bese kuba khona omunye oyindiya so wathi ungaphinde mfethu uhambe ngale moto ngiyacela ungaphinde uhambe ngale moto uzobosha izandla nenyawo umfundi uhamba ngale moto ufuna ungayiqeda degree wangithethisa mfethu ngithethisa ngaqhubeka ngihamba ngayo but ke ipoint yami ukuthi njoba nje kuthiwa ngizohlala ngiyenza iplan ngikhuluma noAce nje mina ngifika lapha phezulu ngiyalokhu nje ngiyaventa ke ngitsawu sengishiyile udala wathi Ace channel le energy le kulento ekuhlukumeza ngathi ngikhuluma noThukuzini mfethu ngishiyile wathi uThukuzini wesax into ebalekile imali that's what he said ngahlala phansi bethe studio ngabhala lapho khona idale ngiyakuthanda sebenza like uyabona ukuthi lento kade ngisho yokuzama ukurelate ngamagama amancane kodwa nakhona you still being honest to your own story yabo awubuthi bengiza la kwaqhubha ngafaki lokho so I think inhliziyo yami iyazwakala kuleya ngoma ngendlela ukuthi ayizibekanga mfethu it was an honest story yabo eyangivelela. Hey, but there's no song I think in the last and the next 5 years. I don't think there's a song ezofika kuleya ngoma. Ngeleya ngoma njalo mengidlala kube ngathi yintsha. Kube ngathi yeah. So iyakuvusela namanje leya. It's still one of the last songs engiyiperformayo. Yeah, because ngisipela mawusuyivala usuyivala ngeclimax. So angikaze ngiqale ngayo because it's still very heavy. Ngiqala ngalezi izintshuba la because it has a story and it's quite a song. And then now after Isiseka again, uyabona manje it's abantu they receiving this song manje yabo. Yeah. Do you believe in the song because earlier we spoke of with abantu told to keep your best. Do you think it's the best? Right now you have Isiseka again and you think it's the best because it did numbers on TikTok. Gave you a million TikTok, views, Spotify, whatever. And then now the song is coming in also. Do you believe in the song or you are saying but izophazamisa le? Isiseka again ine downside about it. Yeah. The name. Oh yeah. So ngangekho eredweni ngaleyo ndlela ngazi nga creator entsha version yasise style so maqhamuka iplan eyingoma eclean engenayo amagama okuhlambalaza as much as ngangazama ukuhlambalaza ngaleya yabo it was just a fun song but mase kuqhamuka le ngajabula kakhulu because it was a decent genuine and radio friendly song so kwangijabulisa kakhulu ukuqhamuka kwayo ngalesa sikhathi kwangigqugquzela futhi because yayihambisana nemoto kakhulu zazihamba nje ku number 1 no number 2 kule projects so akungikhubazanga kwangijabulisa ukuphuma kwayo ngalesa sikhathi yaphuma ngaso because abantu babeyikhulumela ngikhumbula nje ama video wawusubona vele uthi awusahitha phela khona into engayitshela uPrince Cape ngiqala ukusebenza naye I think 2020 senze ingoma le ayabulela le but mfethu yabo masuhi ngathi mina mfethu how do you know if the song is gonna blow up but yabo ingoma mayizo hit but uyazi you will know wathi nje you and ngakhumbula iplan senza lezi zinto ezayenza ingakaphumi noma isiphumile bathi washo la ndoda yasho ukuthi ngizokwazi mase sekuyiyona ngizoyifila uyazi you just uyabona ngisho indlela abantu abamove ngayo around you uyabona ukuthi yaqala ke manje le ndiyasebenza yazi so mfethu ngajabula kakhulu and siyabonga. But you know I'm asking this because mina I've been around mhlambe ngesikhathi idlala ise stage yabo. Yes. 5,000, 10,000, 25,000 sold out stadiums yabo. I've been on stage. On that stage, yes. Ngibabona abantu ukuthi benzani. Yeah. Yabo. There's so many people that relate to kuleya ngoma. Yes. And I feel like mhlambe without ukuthi siglaze kakhulu uzethu uyasaglaze. Sesivuka bavele bavuma iplan kule episode baqeda. Yabo nje. But I feel like njengoba ngisho ayikho ingoma ezofika
Okay, for me that's yona nempumelelo. Yabo le Yes. No limits nala. No, le yakaphi le yaphuma around the same time no Youngstown. Mthandazo. Mthandazo. Yeah. Mthandazo yona ke yasusa ku number 1 futhi sabuye sokuhlela ku number 2. Bathi bafethu nali ithuba bafethu. Phefumulani bolopha. Shabir. Bese mina abona bese ngidangifuna ukuya khona brazo. Yes ma. I like gqemekeni kwakho mfowethu. Yeah. Belokhu bekuphinda. Ibengqe. What are you learning kuyo yonke le process? I'm alone. Yeah. Yeah, I'm alone. And bajwayele ukuthini ngesingisi no one is coming to save me. Nga ileyo into engayifunda because ngaqale ngalesikhathi yabona lento ukuthi ungakaphumeleli bese uhlala nabantu asebephumelele. Sometimes yakwenza uzubhayiza ukuthi leyo imphumelele yakho. Yabo. So ngaqale ngancika kakhulu kubangani bami labo bephumelele ukuthi hayi yabo nje mangizolo ngishaya kanje naye kanje hayi sobaba. Hayi ngiphinde futhi kungenzeki futhi ngiphinde nginike hayi ngeke akwenzeke. Hayi angeke ngiyeke ukuncika manje ake ngime. So kwangifundisa kakhulu ukushayeka ukuthi ngathi ngingedwa kodwa futhi into emnandi kunakho konke njengoba ngingedwa ukuthi it's all up to me. Yabo konke kusezandleni zami. Leyo nto ngifunde late but ngithe ngiyifunda ngayeka mfethu kuba ne-stress ngezinto unnecessary ngayeka ukujaha ukuthi abanye abantu bakuphi empilweni yabo ngayeka ukutatazela ngafocus ekutheni njengoba kuthiwa njengoba ngizitshela mina ukuthi lento up to mina ngizokwenzani ke towards ukulungisa lenkinga engikuyona ikake ngikulona le njengoba desishini so ngicabanga ukuthi lokho engikuthathe kakhulu ngakufunda okungisizile kakhulu nokuthi ngicine sengizimela because ngishilo ngathi ngihambile ngayigoli ngayosebenza ne-record label but manje ngizimele ngisayine anti-record label yami ilekelela entertainment ngihappy mfethu ngihappy kakhulu. Shout out to the independent players. Stock la igama. Siyinhloko manje. Kunjani kanti wena? Soqhatha nabantu abathi kanjani aqoqayo. Semachiteni should siyalo. Yeah. Siyalokha. Nebaret. Nebaret yamanje. Mandela. Oh, that's so helpful, man, because I can also pick up are you a lover, Fred? Yes my brother. Oh, we don't know time. Yes hayi ngine passion Romantic. Awume ngezinto zama romance wena man. Yazi so like yazi le moment le yokurealize ukuthi alone. Iyashaya sonke singabantu at some stage. Yeah. But mabe ichaza ama psychologist iphindi ibe ne-effect empilweni ngoba uthi umusu uyaphambili expect ukuthi nabanye abantu bazo understand ukuthi efethu awuyihlanganisele la. Yeah. Awubone na ukuthi wenze wenze njani. njani, Unganciki kumina. Ngazi ukuthi imini ozoletha impumelelo ngoba usizo yes. So when ikushaya kanjani la mpahla because khona enye into engake ngayicheck because uma wenza kanjalo ukhumbula leyo part kufike kube khona lena oyikhohlwayo eyokuthi at some point there was a person who believed in you when you didn't believe in yourself. But kodwa usayikhumbuli le mase kukhona mase kumele uextend isandla sometimes komunye umuntu because you believe ukuthi afethu you can make it out of this. Yeah. Ukukhuluma uthini nomuntu ombonayo ukuthi afethu hayi sukuma manje angeke ngikwenzele focall ethini. Yeah. Ngimxoxela nje mfethu le ndaba lesixoxayo ukuthi mfethu nami kuhambe kwahamba ngarealize ukuthi ngingedwa kukhona nalento le nje le kade ngikhuluma ngayo depression khona umunye wabangani bami ngifonelile izolo uthi azangizizwa kahle mfethu nje inhliziyo ngizizwa ngidown it's been happening for a week ngiyakhala ngifeel nje helpless ngalendlela and I feel like I have no control ngithe nje mfethu mana kancane lapho le usho khona ukuthi u feel like awunayo control leyo nto vele osukuyizwa ngaphakathi yokufile ngathi uyisahluleki yokufile ngathi nje indaba yakho wena ayibhalwa ngaphansi ezulwini ngathi waqhathazwa nje ngephutha leyo feeling leyo nami ngangingazi ukuthi uyakwazi ukucontrola leyo nto leyo but it's controllable mfethu it's controllable ngokuthini ngokuthi usukume ungahlali phansi because yazi nokuhlala phansi fana nokuhlala endlini uzitshela mhlawumbe mina ngeke ngihlala endlini sothi ngithi ngiyaphumula this week ngiyaphumula yabo ngosuku lesibili ngihleli engeke ngizwe kahle ukuthi ngeke ngaba depressed nje endlini manje ngiphume so I think kuyasiza kakhulu kuba umuntu active thina ke
I think most compare nabantu abaphila before us mabezichaza noma kuchazwa izitori zabo. I feel like since sesavila lapha ubuvila nabo buyayibanga i-depression. So I think umuntu ngijwayele nje ukuthi mfethu sukuma mfethu sukuma awuphume nalapha endlini mfethu awuhambe nje ushaye walk. So I think zonke lezo zinto lezo ngizothini ukuthi uzibekele nje izinto at least eziwu3 ozozenza osukwini uzaccomplish kuyakwenza ukuthi ugcine ngathini kuyakulapha mfethu kuyakulapha ngaphakathi. Ngiyabonga mfethu ngicela uku-add something kumuntu oqeda kulalela lento ofuna oqeda kuyisho. Yes. Ngicela bangahlali efonini while besendlini because ifoni iyona lena ekugoqa ucabanga ukuthi wenza something kanti awenza ngalutho usayivalele la Qoqa ifoni nayo le phone. uvela ucabanga ukuthi khonto yenze shiya ifoni okanye hamba nayo but ungahlali endlini ucofa ifoni ngoba Noma udlala umculo nje mfethu uclean nje. showcase Uclean nje ube active ngezinto zasendlini ezinye mhlawumbe eyishodayo uma ukuthi lapha kunespeaker kade singahleli kahle artwork iyaqatha ifoni ayikidlala umculo uyibekele ube busy ngokunye nje ube active. I think ukuba active kuyasiza mfethu. Mina angiqashiwe ndawo nginomsebenzi kodwa yabo selokhu ngiqale lento yokuba active like ngihamba ekuseni ngo8 endlini engathi nje impela ngumuntu osebenza ngibuye ngo5 abantu sebebuye emsebenzini but even later. I feel so even later sometimes ngo5 mase ngithi sengiqedile into zami zosuku kade ngizilungisa kufone maphorisa kabs athi session shy session kuze kushaya 12. I think ukuba busy kakhulu kuze kukwenza ukuthi ufile so accomplished mfethu asibi khona ispace sokuphatheka kabi noma somzwangedwa uma ubusy asibi khona isikhathi salokho. Yeah. Nezinto eziningi zakujomba futhi. Yes. And enye into mfethu engingayisho mina ibalekile statement oqeda ukukhuluma ngaso mfethu yabo ukurealize ukuthi ekseni ngingedwa and akekho umuntu ozokusave. And leyo mpahla leyo mfethu ishaya kakhulu thina nabantu bakithi. Yes. Angithi yabo ngoba mfethu abantu bakithi ngiyazi bazongena kodwa mfethu bathanda mfethu ukudatshukelwa. Yes. Okuyi point bese ngicela ukuphula kulona ulimi. Mawusu realize ukuthi ngingedwa and akekho ozongisiza. Kusuke kukhona engicabanga nje kusuke kukhona ama option amabili. Like ukuthi okay ngingedwa and akekho ozongisiza okay fine sesikubonile lo. Ngenzani ke ngalokho? Yabo. Ngiyahamba ngiyoyiplagela ngiyoyihlala namajita ngiyodistressa for the rest of my life. Noma ngempela ngiyasukuma ngoba ngedwa and ngiyazisiza mina. So I think kubalekile kakhulu ukuthi masu realizeile bese kuba ukuthi isinqumo sithathayo ngathini sihambiselana nokuthi usizakale kulokho kuba wedwa. Yeah. Njengoba mfethu thina ke like mfethu isiqubulo sethu ukuthi mfethu la sikhuluma ngendaba zabantu. Yes. Sizoshintsha impilo zabantu. Yes. Whatever esiyisho sizama lokho. Yeah. Yabo? Asithi millions of people sit lo yedwa. Yeah. Bayitholile si grand si Yeah. happy. Yeah. So kumuntu wakithi ke mfethu muphu message umsendela yona ukuthi amise kanjani. Oqala nje ngathini sonke la emhlabeni ngikholele ekutheni kunento esithi masicabanga nje leyodwa mina umculo kumina leyodwa bese iyakuhlanyisa mfethu ube naleyo joy ngaphakathi. I think it's figuring that out ukuthi wena mfethu yini le ekusanganisayo ngaphakathi and then making sure ukuthi uyasukuma mfethu uyagrinda uziyofa ngempela. Akufuthi ayikho enye option akukho ukuyisho ngendlela engcono. Sukumela nje mfethu lento oyithandayo uyenze zonke izinto owufisa ukuthi zibe khona ngalesikhathi useyingane and kubalekile ukuzikhumbula kade useyingane before uqale into zomhlaba before nje ngalesikhathi usaziphuphela nje izinto ezinhle nje with a genuine heart. Kubalekile ukuthi mase sewumdala noma usizwe ngathi uyahluleka bese uyamkhumbula lo muntu omncane ukuthi yena wayithandani wayisanganiswa yini ngathini leyangane leyalese khona phakathi kwena yini a driver and then just work towards that nje mfethu and change your life and change other people's life uma uthola ithu. Danke majidi. Majidi. Danke sai. Ngibuya nini la emajiteni? Haya sikaphele episode. Sakha. Wethu usitshele indaba eziningi ngabi ngawo. Cha sengizobe Unamafayela afuna ukwadedela namhlanje. abantu bese utheyini Ana mangazi apha manje mfethu. But lo mfethu lokujita bese story sakho sakhe mfethu. Uthukuzini. Kelvin Momo. Paul. Ukabs.
Yes. my powerhouse Yeah. spanning our four. Different people, different sound, different producers in their own merits, yabo. But they all produce hit songs, Yes. yabo. How is it different for you ukusebenza nawo bonke nga 1 and the impact kanjani impilo yakho? Okay, yazi omnandi ke lo mbuzo. Ngiqala ngidlala. Idlala ukusebenza kwami naye ngi-introduce uDJ Bongs kahle kahle. Yeah. Akhumbula ngangizokwenza leya ngoma. Angizodedela ama chord. Yeah. Hanke raz. Angizodedela i-chord mfethu yeah. So sino Susan asiyani kakhulu ngeminyaka. So I think understanding nje. An unspoken understanding for each other nje akudingi sizikhuluma into eziningi. I feel like indlela esiflow akumele sisixoxe into eziningi siya understandana nje. So I love the understanding we have for each other. Impilo yami kuyishintshela kakhulu ngokuthi kubuyisa ithemba nami because i-doubt ibiningi sikhulumile nge-doubt ibiningi ngalesa sikhathi ngenxa yokubona izinto zihamba kancane noma zingenzeki. So ulibuyisile ithemba mfethu kumina ukuthi hayi phela into isazokwenzeka. Ukabza okay asambe nge-odd Kelvin Mom very friendly, very chilled. Uyama umbheka lapha ema-posteni wazi useyilo mjida lo kahle yabo. Hey mfethu kuyahlusha lapha kumnandi environment yokusebenza ekwenza ukuthi uzithembe. Why? Because ayikho into othi mawuyisuggesta ekuthiwa imaka I'll check okunye yabo. Yonke into oyifakayo to the table. So ayifaki very experimental. So phela mina ngubami. Yolazi nje mnganami. Hayi faka. Ufaka lize lishizwe. Uthi futhi mase suyizwe ekseni mnandi njengebala nje. You know. So ngothini ama dynamics okusebenza lapha mnandi ngaleyo ndlela. Mfika nithi manifika nje qala kudlalwa isinuka. Uzoyibuza nathi studio so ngaxakeka ngiqala ukufika khona kaKelvin. Sizoke singene nje studio. Dlalwa isinuka mfethu Kelvin bamshaye bethi abuya athi ngeke. Mfethu sizoke singene nje shaya u10 safika ngo10 shaya u11 shaya u12. Sasa ngena ngabo past 12 sekubheke kwane studio. Athi sayidlalela nje. Yabo so ngizothini ngayi enjoy kakhulu leyo nto leyo and it's never changed every time mangifika khona it's always the same. Ukabza irazo ke siyazi sonke ukuthi ya inesithunzi irazo. Irazo ngeke nje uvele nje noma ngashongo luzo yena basa nje ile le abrazo lelingovela ngeke uvele umqinele nje yabo. So ngaqale ngaba nalelo valo kakhulu getting behind the mic and doing ingoma kakabza mfethu mhlambe nginengoma ezu20 mina ezisahlile nje engakazi iphuma nga record yakhona until I thought ukuthi mhlambe iraza lezithande lezi ngoma yabo. Base ngabuye ngabona futhi mase se release okukhesa kuzona futhi lezi athi ngazithemba ukuthi nazi ingoma yabo. So umuntu onayo element of surprise nje mawuphilisana naye ngoba uzonqena wena kwesinye isikhathi ukumbuza izinto yabo. Mhlawumbe uthi uyamnqena le conversation ekade uyinqena uvela umuze sikhuluma ngayo emotweni. Hawu lo mjita naye urelaxile njengani you know. And then uPori has to be my favorite. Irazo mfethu like iyona engicabanga ukuthi emagalelweni nje mfethu ama musician ase South Africa kubantu futhi abasa active manje. I think ivalile ngegalelo mfethu. Ushintsha impilo zabantu abaningi lo muntu. Wenza izinto eziningi khumbula kahle naye ngifika ngiqala ukukhuluma naye nje ngangiqhaqhazela yabo. Wena uthi nihle ngiqhaqhazela because of understanding ukuthi lo muntu lo usesebenze kangakanani. Only to find ukuthi he's the most humble human being and the most friendly out of all labantu esengibabalile. Uyena relaxe kakhulu into kade ngingayi expect. So I think amadame bonke banezinto engizithandayo ngabo as producers and they're all easy to work with. But I have to say Paul, I think the reason why eyohleze ikhudumani lezo kanje uvela sihloniphe kakhulu yabo le anhlonipho le ayangifundisa nami ukuthi noma ngabe kuthi usufike kiphi level angisho sabahlonipha olovo bami cha bahlonipha mfethu ingakho bele bekhona nabo but uyenza kakhulu lo muntu le nto yokuhlonipha mfethu and iyakufundisa na ukuthi nami mangathiwa ngelinye ilanga ngiyafika kule level komele ngenze sure ukuthi ngiya reference back to le ndlela umuntu offer bafisa ngithola amanzi bafisa mnganami yabo nje iyakufundisa ukuthi le nto ukuthi shoot mina ukuthi bese ngicabanga ukubhampa shoot angirelax ngizobhampa kanjani yabo. So I think angazi noma ngiphendule kahle yini because bemphente kakhulu ngendlela e-wrong mfethu yabo. Yeah mfethu so backlash eningi from abantu I think abanye abangazi bathole opportunity sokuhlala naye
but unesibusiso futhi ngaye esikhona. There's never been good publicity ngaloya muntu, but he lives off bad publicity, yabo. And masusuhlani nayo yabo, he's really not that, but le bad publicity iloku imthatha a step high njalo step high, yabo. Ngiyacabanga khona lo. umuntu engimkhohliwe nkanyiso i-bearings. Goodman. Goodman mfethu. Yazi ukuthi mawusakhuluma ngaleyo nto ne-bearings mfethu. Yabo, I think masuphumelela mfethu usu-reacha ama level where umuntu omnyama khona mhlambe ethi mayephupha khona yena angafiki khona. Wena bese ungomunye umuntu omnyama uphupha ufike lapho udlule futhi. I think ila kuqala khona inkulumo ezimbi. Yabo, because uyenze kanjani manje lo muntu lento le ngoba nami ngimnyama nje. Futhi khona 12. isebenzisile. Hayi yabarob. Nawe sazothwaliswa. Ngeke mina ngeke. Hayi mina ngacatshwa nje kwanela la ngoba ngwakazuma, so I think i-protection yabantu basekhaya noNkulunkulu engimkhonzayo enough angidingi ukwenza ezinye izinto ezi-extra. Ubusasicocela i-experience ya-bearings mfethu. I-bearings ngizocishe ngiyibeke kanje noPaul. Ngikuphilisana i-bearings mfethu mina ngishaya uvalo because phela sometimes kungabe ngathi sesijwayele but ayijwayeleki le Shaya nto. ngenye or bearings. Ushawe nje i-phone call, nangu bearings. Hey, mhlawumbe uzokhuluma into esile. Sharp boy. So good man. Ya ngila eGoli lapha. Ya ngikhona ngeke mfana sami sovakashela istallion. Hawu sesihamba nebearings. Asohlangana khona zokusendela location. Hawu sami bese sovakashela istallion lo Big Zulu sihlale. Masifika futhi nakhona hayi nokuthi mhlawumbe ingakanani into esizoyenza nje mfethu. It's just yabo, it's just lokho kubuyisana nje mfethu ngizothini ukukhulisana and iziningi into oyifundayo kuyena. E-bearings unestela sokuthi ke thothi ngiyakhuluma mhlawumbe uyamaza vela ayithulela. Bheka ifona khuluma bese khuluma bese selitholisa ukukhuluma akutshele mfethu into uzothi masuqhathanisa lezi zinto ade nixoxa nini ubone hey nakho le engifunzwe khona kakhulu ngadla mfethu. So bana lesiyasipho nje amahutmana and si blessed ukuthi sibe namahutmana njengabo because omunye umuntu nje mhlawumbe angathi mase yibone sefike lapha bese angabuyiseli ekuthini awu nalaba baphakama angibafundisa nabe engingabafundisa khona, but sinesibusiso sokuthi lamahutmana mfethu ayafundisana and awanawo umona information. Yeah. And for someone mina who's lived almost close to bonke la abantu, I always say reason why ngimbala uThukzini, yabo, it's not because mhlambe usesebenza wafika closer to bona, Yeah. yabo, but ngifuna ukureference something. Yes. I said this lapho esikhuluma namajita sixoxela nje nabanye amajita enokuhlala nawo. Yazi ukuthi everyone who's on a Kabza's album, recent one, everyone who's on a Kelvin Momo's album, recent one, everyone who's on a Pori's album, Yeah. recent one, Thukzin worked with them Yeah. before Yeah. they got the fame. Yeah. Yabo. So that the reason why ngimbala is because of that, yabo. So ngifuna futhi ukuya la. Ufila kanjani kuwena ukuzwa abantu in public speaking bad of amagama abo uthi laba bakanje lo uthwele, and then you when you uphila nabo almost every day uyabona say basebenza labantu and yonke umsebenzi yabo emihle sizodicelelwa phansi ukuthi awusibani uthe, and lo muntu yabona ukuthi aza ahlala nalo muntu yabo. I think mina mfethu seloko ngabazi labantu personally. Akekho umuntu mhlawumbe osakwaba nesibindi sokukhuluma intembi ngabo phambi kwami. Yeah, but sengisho ukuthi even on the media, yeah, it feels like lento ufika uyibuka ufunda umuntu ehleli kube ngakazi nje ambone ngisho ngobuso umapolisa engakaze imgcina ku TV na ku YouTube kuyena futhi osearcha athi DJ Mapolisa kodwa umbone ekhuluma kabi ngaye. Mfethu awufuni ngikuthatha uyombona hla awuhalela umbona ukhuluma kabi ngoba uhalela ukuyombona because ukhuluma kanjani ngomuntu ongazi umbona, ukhuluma izinto ezimbi ngaye, umuntu ongamazi nangokhalo nje awumazi ngisho ebhekele, yabo. So ngathini nje ngizothini reaction yami iyona reaction engiba nayo ngidlule because it's like I know that's not true, you know, because labantu ngiphila nabo futhi hayi ukuthi sithengana ubuso siyaphilisana, like kunosizo labantu mina bonke ngokuhlukana kwabo bonke khona into abangisize ngayo. Mhlawumbe uthola ukuthi omunye umuntu ordinary bengayazi akwazi ngisho ukungisiza ngayo kodwa futhi bengafunela utho in return, yabo. So lo muntu usuke inhliziyo yakhe uyifunda lapha inhliziyo yomuntu uthi lo muntu futhi uyangitakula nje mfethu yazi so njoba ngibazi kanjalo mina hayi ngihlezi ngibuka nje abantu bephupha bekhuluma izinto
umuntu uqala umazi mfethu uzitholele wena yabo uzitholele wena ngoba mina ngakhuluma kabi ngaye ngoba sengifuna nje ukumpenda ngoba mina experience yami naye ayibanga yinhle so I feel like kumnandi ukukhuluma ngento yaziyo yeah Perfect. Now, I'm not go back to as we continue with the industry, bro. How important it is for an artist, la saqhamuka ukuthi athole mentorship and guidance, especially when it comes to finance. so umbuzo uthi how would I How important it is for an artist afika ukuthi abe ne mentorship yeah and leyo mentorship ibasize kuma finance uthi ukuthi imali iphathwa kanjani. kubalekile mfethu kubalekile not even just i-mentorship from amanye ama-artist aseyimekile but even i-mentorship ekhaya nje mfethu ukuthi uma kukhona ulwazi onalo mhlawumbe uyi-accountant ungazincishi iy'ngane zakho phela mfethu i-knowledge ngalento yaziyo kubalekile kakhulu eyisubonile angifikanga ngesilwane sami ngifike nge-truck Uphethe H1. iphethe H100 ngilifaka emsebenzini mfethu I feel like kubalekile nokuthi sazi phela ukuthi music angisho ukuthi sizoduma 3 years bese siyaphupha cha kulona iphupho yami lelo but kuyinto ehambe ngelinye ilanga uthola ukuthi hey usufuna ukuhlala phansi I'm sure siyafika leso stage noma usufuna ukushintsha into oyenzayo yabo kubalekile ukuzibeka endaweni whereby uzokwazi ukusustain even after the fame after the flashy life after zonke lezo zinto cisho gesi kuthiwa okay hamba endlini yakho ke manje ayabonga ke zuma manje iphindla ayabonga zuma yabo iphi imoto yakho hamba ngenyawo yabo nje futhi mawuhamba ngenyawo i-artist mfethu mfethu ngihambile ngenyawo ngi-artist uvele udeleleke so kubalekile nokubeka imali nje mfethu uthenge leso simovana sakho just ukuhlonipheka emgaqweni bese ubeka imali ngendlela eright ufunde futhi ungasabi nokubuza mina ngiyabuza ke mina khona usisi nje oyilokhu njani oy-accountant engihlezi nje ngimbuza okay manje sengifuna yazi mfethu kunamasenti amangaka engingaphethe njengamanje ngifuna yabo angibethi yazi ukwenza njani ama ubeka lapha kanje kubalekile kubuza yabo ayikho futhi into edlula ukubuza because mongabuzi uzole kuyitshe uthi uyazi bese kufika isikhathi sokuthi awusekho famous noma usena hit ubusha imali egigi nje wena week after week nje awubekanga awuthanga nenkomo awuthanga nesiqaphu awunayo nembuzi kodwa umfana umZulu so yabo kubalekile kakhulu mfethu ukubeka imali endaweni eziright yeah nami angisho ukuthi ngiperfect kukona nami ngizisole after ukwenza ama decision aphedayo but ngenza sure njalo ukuthi akupheli nje noma isikhathi esingakanani ngingazange ngiyenze into ezongisa phambili kakhulukazi engaphandle kwalento engiyenzayo music yeah njalo mfethu Emachiteni. No. Ungayithenga iBarrett LV? Ngeke ngathi ngifuna ukukhipha iBarrett elekelela njengamanje. Hayi tete. Ngifuna ukudedelela ngeke. Wona kumqondisa mangawo. Wona kumqondisa mangawo. Yeah, wona kumqondisa mangawo. Yes. Next time ufika la uzoyibona nje. Usiza kanjani ukuthi ungafoli kuleyo pressure le? Bayibiza nge-social pressure ukuthi now as an artist you must drive a car, you must own a house, you must own you must wear like this. Because phela izona izinto ezikwazi ukuthi ungayibeki, ezikwenza ukuthi ungayibeki inyuku. Imali. Mina okungisizile personally storyini sami ekubalekeleni zonke izinto ezingasile esihlangana nazo emgaqweni. Yabo mina make nganesithombe samama noma nganesithombe sababa. Ngicabanga nje leyo 2 seconds engiba sober nje same time noma bekuthiwa bengifuna ukwenzani noma bekuthiwa bengifuna ukwenzani mfethu engasile futhi hayi nokuthi mina ozamayo kusibuza siyazibuyela nje sihlala ngibabone ngathi bawu2 bakanje bambeki hayi bese emva kwalapha ama decision a right engizowenza ngiyakutshela kubalekile kakhulu ukukhumbula lesiphuma khona abantu abasikhulisile mfethu noma ngabe kuthiwa uma ubengekho ugogo mfethu lo gogo loyo mfethu noma loyo mkhulu okade ekukhathalele usibuyise hlala usibuyise isithombe sakhe uma ukuthi asisabuye uhambe umvashela yabo ukuze kuyangigrounda kakhulu mina ukubuyela ekhaya ngihlezi ngisekhaya namanje phuma ekhaya eMaritzburg bengisekhaya nje kusukela la eThekwini izolo ngahamba eMaritzburg just ukuyolala ekhaya yabo futhi funny story sengitshela indaba zami but ngithe ngifika nje ekhaya ikamera lami mawuye ekamereni lami ngingala
moya ekamereni lo sisibami ngala ngithathe iziponji khona iziponji lezi zokucamp ngoba kade bengithe ngikade ngabagcini ngisuswe yilokho la eSekwini hamba ngayozidlalela isiponji lapha eceleni ngombhedo wabo ngangabaphazamisa ngayilalela mabevuka ubhuti ulani ngibuya ngiyabezwa nje ngisebuthongweni ngizoyi yangivuka base ubhuti ulani uma uzawu uvela wafika olala lana nje yabo so ukuziground kubalekile and the only way you can do it is to revisit ngizothini indawo that mended the person that you became. Yeah. It's so helpful, my brother. You know, it's very powerful. I wish a lot of us can learn ballet with foundation as a guy. Yeah. Because kune busiso itola bro, you know, and I can tell you, Basila, there's more. Yeah. That is going to come in this December, bro. Even that mahito keep. You know what I'm saying? So it's security corner at that part. And it's important for us to go to Sizane look because abanye bethu babeyitshela ukuthi no angisabathiki ka. I understand. Abelatha angisabathiki. You know, famous manje ngishaya. Isizulu umzalo uNkulunkulu wakhe wala. Exactly. Yeah. Akekho umunye uqala. Manje kodwa indlela enikhuluma nga esengisabela lo nginabo abazali. Because manje athola i-message after i-episode ka Dr. Posh yabo. Yeah. Lasisuthi kumina Nkanyiso indlela akhulume ngayo udokotela ungenza ngiphatheke kabuhlungu nje mina ngingakhulanga nobaba. Ekhumbula ukuthi ngeke ngathi ugogo. Sengisholo ukuthi kukhona abanye no sengihalela ukukhuluma naye angafeel bad azakhohle ukuthi nje basikhuluma kanje asisho ukuthi okwakhe athathe zonke lezi zinto manje aziblame ekuthini akanabo abazali that's why okwakhe ngingalungi because ikhona umuntu ovela asho kanjalo athi uyabona ukuze ngiphumelele kumele kube khona istructure so that nje kusekhuluma face yabo so iyona into ebengihalela nje siyikhumbulele ukuthi naye umelalela akhumbule ukuthi no Leo guidance nje kaduna it doesn't have to be ilokunjani your original mom or original dad because khona ngisho abana abazali abaphila emhlabeni kodwa uthola ukuthi umzali akayithatha ngeresponsibility yabo athi mayikhuluma ngomama usibanibani wamkhulisa athi mina umama usibanibani angimazi lo mzali lo mina ngazi ukuthi wangilesa nje emhlabeni kodwa uma wami ongempela mina engazi ukuthi uma wami ilo wathatha responsibility so I feel like nje basile emhlabeni kuba kancane ukuthi ukhuluze ube mdala ube na 30 mhlawumbe uwedwa nje qobo wedwa uba khona loyo muntu mfethu ukuba khona loyo muntu noma ngabe kuthiwa akuyena umzali uba khona ongikhumbuza kanye sazi ukuthi kunabantu sometimes sinoyikhulumisa into zibe light yabo kunabantu ngempela uthola umuntu ukhula ufila le need ukuthi mina mengingabheka ubaba ngize ngimthole mhlawumbe into zami ezingangcono mhlawumbe ngangcono yabo because sinasikhuluma from a point of mhlawumbe sinale courage ukuthi ayifana we are go-getters we want to go outside do things for ourselves nanani komuntu okholele ekuthenini mhlawumbe kube ngakhuluma nobaba bezongi-advise kangcono mhlawumbe kube ngikhulume noma bezongi-advise kangcono omunye hayi ukuthi akasekho they just not present yabo and ababoni ukuthi ikhona impilo la izoya khona mhlawumbe khona iminingi kwimpilo because ba-upset bashoda and sometimes it's at that light ukuthi asiba mention because sazi ukuthi mawukhulisa ugogo kanti as much as ugogo ekhona uyamdinga nalo yabo but sometimes ngisho mina ngithi sometimes vuka mfethu uhambe yabo mekuthi uzethu kanjani mhlele khoneni mfethu it really means that ukuthi sometimes ubaba akakuthole usumbheka ngemoto akufuni athi ingane yami ingane yami athi sikubuyela osekujaha manje ngenxa yendlela ovele nje wafuzula ngayo waphusha regardless ngifuna ukuthi simention izinto zabantu mhlawumbe njengoCasper noPapa Ben kanti mhlawumbe njengoDoja Cat nango bra just mention nje wena usoqala nango bra hayi bafethu akuyona into engiyizelela amazi nje yazi ukuthi uba omunye benesituation no apparently it's out in public angazi uma yizwe lento uzi people are bashing uzi for ukuthi acknowledge time and time lithi awubaba wami I'm not sure ukuthi story sithini yabo and I don't care but
No, Shulex. No. Ezinye No, indlela. isaksi Okay, mfethu wait. usakhuluma You know Usaze kahle ngithanda ngilende Oza Shulex. yabo. You know why I'm saying I don't care because mhlawumbe umuntu uyithatha out of context bese ethi usho kanjani phela usiqala isitori somunye umuntu. Because there's two sides of everything yabo. And the reason why I don't care it's because Uzi worked hard for herself yabo. Angazi noma ukhuliswa uyena ubaba or lokho sikubonayo lapho social media is true or not. uyena ubaba vele Yabo. So for umuntu osebenzile ofika kule level kazi then someone comes and say ubaba wakho and ucomplain ukuthi awumnaki. Where have you been all this time? Akusho ukuthi inkinga ikuthema ngempela ngoba Thama bekumele ukuthi get it? ingane yakhe yakwazi nawe uyayazi kade wayazi. like ingane engadayisa umzali kade eyikhulisa kahle Kamuka isi-on bese uthi we are in public and say uhamba ngama-post ama-V class nani but mina akanginaki. Especially Uphuma. Timer. Uphuma bro 21 how many years man? 19 years mhlawumbe sekenzekele. 20 years 21, uzoqhamuka 21 usuzositshela years. ukuthi wena hayi Thama Nganyama. ngeke. Bekumele ukuthi ushawe ihlazo ezitime. Yabo ile nto ezizama ukisho manje ukuthi ngabe kuzawunda kangcono kube Uzi akaze amkhulisa but uyena ombhekayo. Sure. Ile nto ezizama ukisho ukuthi there's chances like that so there's opportunities like that first many time angilaza lengikhulisanga but sengilibheka nge-V class. yeah Yabo ngifuna ukukhombisa ukuthi time ubungekho but I love you to a point ukuthi nayi imoto. yeah Sengi-achieve ukuthi nokuthi and I welcome you back empilweni yami as much as ubungekho yabo. So that's why ngifuna ukureference ngayo ale kapapa pena angiyazi leyo. Hawu leka doja. hayibo Danke manje. kodwa nje mfethu ukona konke mfethu I think lokhu nje mfethu ukuthi uvayo edladleni ukulale khona mfethu ukhothwa amadlozi sinokusho kanjalo ubalekile Yeah. noma sekuthiwa mfethu awusafikelanga kugogo uma ubaba Yeah. but ama siblings wakho angithi yabo whoever family member ofike kubona mfethu blessings nezinto mfethu izinto eziqhamukayo lezo angithi yabo so ukuye ekhaya mfethu kubalekile and that's why mfethu uzohlezi uzwe mfethu abantu abadala ukuthi hey ungaphunguki uvele angithi yabo and mfethu ukuvela kwakho mfethu okay yeah bona bathi hey bafuna sivele sikanje ekhaya basamkela noma sivela kanje it's show even i-price. better ke if sengiqhamuka no sweet lo semagcekeni ngithi now sweet ethi ngiyabonga angithi yabo leyo even better so lokho wasekhaya bafethu hayi singaphunguki bafethu asivakasheni manje Yona option yazi ukuthi sikhuluma noThobeka la this other time sakhuluma indaba ukuthi mina personal mengifike ekhaya ngifike ngiyibuza ingane zasekhaya ukuthi wena ufuna ukwenzani ufuna ukwenzani and I try by all means ukuthi ngitshele noma bapha because basanomama yabo ngibatshela osisibami mfethu mphushele kule nto afuna ukuyenza there's no point uthatha ingane uyifundisa physics awazi noma ifuna uba i-scientist opportunities uthatha abe scientist izomthatha 10 years but if lo muntu uthi ufuna ukudlala ibhola chances are by 19 sebebinyezwe idebut yabo bena 16 17 18 lo muntu is already making money for themselves yabo uSykes mentioned something ufuna ukubuyela lapho yabo ingane zakubo and we've seen on social media too after iteje engakanani ungene kuzona yeah after ama city amangakanani ohambe kona eAfrica yonke after itude engakanani la opportunity ne shine bekumele kube yakho yeah yabo but you still go back uyolala same room on the floor of Vusimuntu and you still take your time ukuthi ungene on your social media yeah you post them yeah you expose them to lento le abafuna ukuba yona which is music lento oyithandayo wena yabo so mina ngiya-upload kakhulu leyo nto yabo ngiyayithanda first because into nami engithe sikhuluma la kwenye episode ngayi-mention mina ngifuna kube njalo we yabo manje umention uzokhipha music nazo yeah like angaze ngikhiphe ingoma independently empilweni yami le ngoma yokuqala le ngithe ayi ngiyazibona lezi ezinye ngizenzile but ake ngibe nabo la kule like for me it's a milestone ukuthi sengigqilaze kangaka kuma record label engiflopa nami ngihlupheka ngizifaka ezintweni ebenzima ukuphuma kuzona but ukuthi sengiphumile kuzo zonke lezo zinto ngathini kuyisibuziso kumina ukuthi ngizoshare nabo le single ukuthi my first time ever recording and releasing under my own company ngizoba nabo kumina
there's no other way I could have done it. Yeah. Yabo yamkhombisa ukuthi usebenzele ekhaya uthi uyiphandele yabo so ilento esethe si preach asisho ukuthi phela wonke umuntu ayenzani Akenze njalo, abantu ayifana Yeah. but Mhlawumbe phela umunye uthola ukuthi ingane zakubo ziyafuna ukucula naye kodwa zamabhimbi. So ngeke siphoqe loyo muntu ukuthi akamosha icareer yakhe ngoba usebenzele umndeni. That is still good now. Usayithiwa thula nengane zakubo. Ayifana phela music video phela sigijime Cha, ku-music videos gijime. noma izoba ama-actor but khona phela uzoyibona ngathi umoya wayo athi mina umoya walo ngiyamthanda kwenzakaleni Sykes lapha kuma record label ebahayisa Uyabona indlela ngathi bamjahela. Elilongise lokheyithe ndiyabe icala ukuyingena le manje ngiyabona nesikhathi sesiyamasha but kodwa bese awolmasa nje usibrekele tani kwenzakalala lapha bakwenzala. But it's fine. Yazi noma ungangabisaxoxela ukuthi usinikeze umgusu. Uxwayisa omunye umuntu. Sure. Okwi-level efanayo. Cause lento phela inkinga ngama record label mina mangiyibuka ngaphandle bakushaya ngoba ilento osukuyithanda. Bakudonse ngawo lo cheese lo bese bakulimaza. Yabo? ulambile phela mfethu ulambile Ulambile ushaya kalula. Yacabanga ubona icontract la ulambile kuthiwa sign isibhaliwe lokhunjana lapha edawa. kwawu5 kanti ungenawo uyabona mangishiya lo 4 ngizothatha 5 kuma ngo5 ihlanu lesushiyo ubuke namalo washiwa nalentombi. Awudanga usuke endlini. awudlanga Kuze meeting yokuqala record bathe label. bazokuthengela igross Uyacabanga Hayi bethi sisagcine sesibanjwa ngecross lapha. uyacabanga exactly. Baqedile mele kuthengele icross. So le ndlu le, Payment yawo. so le ndlu le ayikho clean le ndlu le. ufuna ukuthola u-aunt Hayi kufanele kuthola u-aunt. Ayikho clean sothi lapha bekuyisession ngayizona mfethu. Le ndlu le ingcoliswe yini sifaka endlini yezu ngiyingcolisa. Phela libe empty fridge. Uthi uyafona bese ngiyivale. Asixwayisa umuntu osekhaya. Sex Xwayisa umuntu osekhaya. Woza naye. Noma usawabalanga amagama iyakushisa Ethela bekithi lena ukushisa, wole iyakushisa ngeke. Hey mfethu mina ngithe ngithi ngiyaphuma ke. Okay sengiyaphuma. Anikwa islip i-sheet spreadsheet ya 250,000. Thi igross engayidla mina leyo ngonyaka. Iphi first low cross up so ngomusa kaNkulunkulu ngawukhokha ngaphuma. Hey mfethu yabo ngabe ngiziqhenya mangisho leyo ngithi ngawukhokha ngaphuma. Kodwa ngafunda mfethu ngafunda cause eziningi mhlawumbe izinto ngoba futhi nakhona ngaphuma sekukhokha mina kodwa mina ngingakazi ngikhokhela. Yabo ufakile inyuka la ngomsebenzi wakho ngifakile inyuka la ngomsebenzi ikhona bashilo laba abaphezulu ukuthi yasisendile na imali khona ikhona nalabo bathi ya yangena bathi yangena imali basi uyasikweleta. yayizo nombolo lokhuza ke maselijahi iHootman sebenza belicela kuthiwa mfethu ushaya ibhega yami labo recorder wami nani Ushaya ibhega yami kanti kade singena kuthiwe asizame hayi contract soyisana nje phela for formalities but bese uma sihluleka nani unika lento le enidingayo bafethu feel free ningahamba ngathi ngishaya feel free ngaqale ngawushaya feel free ngawushaya ngemeeting ngathi sengifisa ukubona ukuthi ayikho nenye indlela engenza ngayo ngifuna uku-exercise lo feel free because ngibona ngathi khona ngikugejayo njengoba ngikanje kwathi hayi asilungise lokho okushoyo esikugejayo okay ngazisho zonke izinto kwathi okay kuzolungiswa idlule futhi inyanga zabambili noma zabantathu engeke kwenzeke lutho qoqo nakulezi zinto ezincane lezi ongazenza ngosuku azilungiswe okay lezi kade sithembisene zona futhi I feel free manje ngawubuyisa la ngazoshaya nge-email ushaya nge-email feel free ngathi ngiwushaya ngabe ngipakisha ngiyabona ke manje sengikhatheleke manje sengiyahamba ke manje exercise straight feel free futhi ngiwu-exercise hey come rain or sunshine sobona phambili yabo kungithathe kodwa ever since that time ngishaya lo email kungithathe another year and a half ukuthi ngicine ngiphumile so uyacabanga leyo depression ya 1 year and a half
Athi strong futhi Yabo. ukhiphe ngisho udansisa abantu. Basi bengifika e-studio ngifike ngisho ukuthi ngifuna bonke kunyiwe futhi ngihleke kube mnandi ngihambe ngolala futhi yabo. uNkulunkulu wangisiza ke nje njengoba ngisho ngokungabambi xolela mfethu. So sidlulile kulezo zinto basi ngiyafisa ukuya kuleyo kuxwayisa umuntu osekhaya ngoba base as much as i-record label kuyashiwe emgaqweni ukuthi you don't need it anymore. And we honestly don't need them anymore. As long as you've got a distributor yakho distribute music ithathe leyo percentage ayincane just for plugging you yabo. Bese yonke into yakho kube yakho, i-master kube yakho, kubalekile lokho. But basekhona abantu bama record label abathi woza ngikusaya. Abalambile abangenalo italente abafuna ukudla ngetalente labantu. Asingabe sisayina manje ngani zawethu. Asingabe Sasayini. asizisayine thina manje. Yabo sisayine thina sizimele njengoba kade ngisho ukuthi ngibone ngathi siyavila up. Thina azivila up ukwenzani? Sivila up ukwenza umsebenzi lo record label and masuyibhekisisa lento le. Awukho omningi ngaleyo ndlela ukuthi ungahluleka mawuzimisela. Wena ufunda ama subjects amangaki esikoleni uwaphase wonke usungahluleka ukuzimanage wena nje ukuthi not ukuthi uzimanage qobo phela uthi uziphathe but nje ukuthi izinto zakho nje kuba ukuthi wena i-CEO yezinto zakho wena director yezinto zakho. Like I feel like masifuna ukuzi-empower njengama artists especially ama artists ase-South Africa. Isona step sokuqala leso ekumele sisithathe register inkampani sihambe solinka nama-bank sazi ukuthi nje ngile company yami ngingaphansi kwayo ngingu-director konke okunye okuqhamukayo akuqhamuke kuyimini u-director wala kule household le. Konke okunye kuyi-opportunity akungifice kuyimina ungqoshishilizi la. Yeah. I think futhi noma ngabe kuthiwa ngeke kuze kube perfect for the first few years noma for the first few months but in the long run umuntu okade eyimele I think uyena ohleze eyibonga. Lokade dependile uzoyibonga kanjani ngoba ngelinye ilanga kuyomuncula iplug lapha kugesi. Cishe computer. Yabo la kuningi engihalela ukukubuza. Yabo la kuningi kakhulu. Ngoba bathi angifuni iqhamuka njengomuntu oyitshela ukuthi uyazi because angazi lutho ngo-music industry. Yes. So when you go independent and then you decide to sign with a distributor, Yes. Yes. According to indlela engiyibuka ngayo, distribution is not the only way you push music. Yes. Because you still have to brand yourself, especially in this day and age, and you still have to advertise yourself. Marketing, yeah. And design a strategy so that you can align your brand with izinto thizeni so that you achieve ama goals thizeni. Yes. For example, right now, if you're popular, achieve a Grammy. Yeah. Akukho lula ukuthi as a South African artist uvele nje achieve a Grammy. Kunezinto eziningi uzudinga no connection baphesheya ukuze ukwazi. So as someone ongakaze ayiphuphe lento ongakaze abe exposed kuyona as an independent artist, how do you then sit down and say I manage myself but still No, I was manager like ngaba ne manager mina nami ngina i-team yami ngimanage is not only one person. Kubalekile vele kuba nabantu abafacilitate izinto zakho. Kodwa kumele uye ku record label uzenze leyo nto. cela usibreak it down yona ke into because omunye umuntu uzoyikhala phezulu acabanga ukuthi hayi uyazenzela. Cela umbreak it down leso structure so that sizos understand. So mina nje ngizokwenza example nge-structure sami njengamanje lekelela entertainment ish. Yazikhanya bese mhlupheke kakhulu. Too much. Please. So ngiphumela phaya ukuphuma kwami ngimethe lady uCarol engamchazela konke ngiyasi. Awungaba mention ngamagama irecord label izobajaha izobavala phela ngithi bona laba bazazi phela ukuthi vele wenza bazokujaha. Okay, simbiza ngosisi. Okay, sharp. Usisi wangisiza wathi nje mfethu mina I would love working with you. Ngiyayibona i-potential kuwena, ngiyakubona usine talent and I think you're going very far. And I think now we are njengoba nawo khala ubona ukuthi uyabambezeleka. Like ngathini valid lento oyishoyo ukuthi uyabambezeleka. Nami ngiyakubona lokho. And I feel like mangathi we independent, first of all you could make more and you into yakho ngaba sustainable kakhulu because uzothi masuqedile ukubuilda leyo nto leyo izobe ingasanyaziseki kakhulu because uyibuildile. Okay, sure. Siqale kwa thina nje naye okay bhala i-email ubone usenza njani mina uzongitshela but nami ngiyayifuna i-meeting nabo ukuthi sibone ukuthi singaya kanjani phambili ngoba kuyacaca ukuthi niyahlulana, right? Okay, kwawuyena ke
wenzani yena shuthi umanager izinto ezihlangene nje neadmin yami Office. uhlangene uyi-office lami basically umuntu ophinde futhi ngenhlanhla uphinde futhi akwazi ukuthi asose ama gigs yabo so uyi-office lami admin yami ubalekile lo bese kuba khona ozothi masiphume emgaqweni simbiza nge-road manager yilo zobe sengimanager i-reporter kubani kusisi lo thengi ngamusha igama bese kuba khona abafana laba abashuthayo luckily ngisebenza nabafana basekhaya nalabo ba reporter kubani e-office so i-structure ishwa kanjalo it's not even a lot of people mfethu and then ngenhlanhla futhi ugood nakula ku-plugging mase ngifuna ukurelease ke ngizophusheka kanjani nakhona futhi kumele uthole umuntu mawukuthi imanager yakhe ayikwazi ukwenza lokho ngathi ngathola umuntu lapho ke kuzomela uthatha imali ye-gig uyidele ukuthi ayihambi yokhokhela ukuthi yonke into yakho iphume kahle yabo ukuthi ukhokhela umuntu we-PR ukuthi enze umsebenzi wakhe yabo so ileyo nje mfethu into because i-admin yakhe idila nawo wonke umuntu idila nomuntu ofikayo mhlawumbe uJameson uRussian Bear ubani bafika bafuna ukupartnerisha nawe ubaphonsa lapha e-office so it's not even ukuthi kufanele ube nabantu abawu12 ukuthi une-team yebhola nje emele wena like as long as wonke umuntu even ngaba ngisho abantu abawu3 or 4 as long as wonke umuntu ewazi umsebenzi wakhe phela ukuthi mina ngenza ukuthi mina ngiyamanager lo from here to there mina ngimanager emgaqweni wesiphumile mina ngimanage indaba yokuthi ama release akhe shuthi ngikhuluma mina ne distributor yakhe bese kuba khona ama publisher abanye babeke bangathandi ukuthi umuntu asheshe athathe i-publisher because they wanna gain ngathini as much as possible ukuze bezodemanda more from i-publisher nalokho futhi kuyasiza futhi so bese i-structures kanjalo nje bese kuba ukuthi ke nawe njenge-artist engathi ungangadependa kakhulu kubona for the next move yabo ngathi ungahlezi uyiphuphela into yakho ukuthi okay manje ngifuna ukwenza ukuthi yabo but mabethi ufuna ukwenza ushow sax ufuna ukwenza homecoming ngakini ema-respect okay wena ufike nephupho okwabo nje ukuthi bayi-drive manje kuphela mfethu kuphela ukuhlakanipha kwakho ngathi mhlawumbe uqhamuka ekhaya yabo ngizalwa amanye amakhehla mina abaningi ozuma bese ukuthi futhi nesikole sidlala indima lapho nalapho ingaphasa ufuna si-understand lana yes umusic wakho ke ngoba ukhuluma nabantu yes uthatha phi lo music okay lo music ngiwuthatha entshisekelweni yokufisa ukudlala ama-instrument ngimncane engingayazi ukuthi ayiphuma bakhona abantu balalelile uthi hey ngiwuthatha lapho kuleyo ntshisekelo ngiwuthatha kubantu engangibadlalelwa yi-time ngikhula time as much as is not a musician but mina ngimlayelise namanje ingoma zami angijaje futhi asho ukuthi okay le ngoma ngiyayizwa i-chorus yakho okay mhlambe edukuthi mfethu yabo a reference futhi akuzama ukuedukuthi uyayikhumbula ingoma ukuthi so ne-time nalo lidlalile indima but belingidlalela umusic oyiquality kakhulu i-time belingawudlala umusic ongenayo message namanje lidlala into engenayo message ku-music yena akalaleli kakhulu insimbi ulalela i-message he's passionate about i-message uhlezi futhi eyisho namanje leyo so bedlala uBhek Music Tool baba namanje usabadlala Soul Brothers kakhulukazi nomkhulu bami omkhulu babedlalela ubaba Soul Brothers besabancane obaba badlalela thina mina emotweni yami ufika manje futhi Soul Brothers idlala yabo so Open Music Tool Lucky Dube Soul Brothers Mandoza was my favorite but babemdlalela mina nje because ngangize ngizenzena ngikhumbula nje ngisisesibhedlela kwi-rooftop ngelinye ilanga ngithi abangishuthe ngiperform ingoma zamandoza edlala kwi-background babo ehamba ngejetha yabo so ngangizazi zonke futhi word for word lezi ngangizilalela isiswa yena so ngicabanga ukuthi ubaba uyidlalela kakhulu indima ekudeni i-tasting nayo yo-music njengamanje because ubethi uma esekudlalela umbhaqanga kudlalela umasikanda kudlalela umgqumena kudlalela bese asuka switch athi western athi Phil Collins athi Ronan Keatings yabo athi Westlife sometimes mezwe kahle yabo so yabo ukuthi ijongo ngempela ijongo nje so ngathini uyena ngathi he's responsible for shaping ama sounds like engisabelievela kuona namanje because iyona into eyaregister ngisemncane and iyona into engisimanga mangithi good music bese ngirelate kuyona noma reference ayo ngiyusho lo ngoba sayi first no everyone knows your music fana
if you listen to it uyazazi ukuthi ngizophuma ne-message yabo. Ne-message, yeah, only yeah. even nalawo washoyo ukuthi you don't need a verse or whatever yabo lapho ukhona wedala ngiyakuthanda it changed so many people's lives Yeah, yabo. yeah. Imoto for example you're telling a story Nangulo mntwana owangihetha. yeah nangulo mntwana wangithe lokushini bangitshela ukuthi dala bemloku yabo. Yeah. Ngayibhala leyo ngoma nginemoto engina-steering kodwa ngathi kodwa ngihamba ngemoto. So Yeah. unale message oyidlulisayo yabo. Let's shy away from ukuthi manje music kwamanje silent aduyisho ukuthi hey as long as ngibambe hook yabo. Yeah, ubambe Baleka hook. kangakanani ukuthi ukhulume nabantu yabo mfethu bashintshe abantu ukuthi indlela abacabanga ngayo noma mhlawumbe ubahile through Yeah. music as an artist because egcineni we musician for that. More than anything you speak to music is a universal language yabo awulalelo la kuphela iplani is a worldwide song Yeah. yabo. Yeah. They don't even know my lyrics Ukuthi ukuthi athini, but yeah. when you go on TikTok they tell you ukuthi they have an idea Yeah. ukuthi this song might be mean this. might mean Yabo. this. Yeah. That is not the beats only but it's only the melody of the song. Yeah. Yeah. The Progression, progression of the song yeah, yeah, yabo the yeah. beats Umuzwa yabo. wengoma. Nalento eyishilo wena yabo oyishiya kuyona ingoma kubaleka nganani mfethu lokho wethu. Kubaluleke kakhulu mfethu. Kubaluleke kakhulu umuntu onempupho eningi ngami lokuthi mina iphupho lami lemculweni ukuthi ngilast for as long as I can because ngiyakholela ekutheni I have something to say, I have so much to say yabo. Angifisi ukuzibona ngingasakwazi ukureach abantu, so lokho ngibone ngathi ngiachieve kanjani by writing quality music, by writing stories eziqiniso for everyone engifuna ukuthi relate by because singayishaya lezi ngoma lezi sikakeni baby sipakisha nama suitcase nama ladies yabo. Leyo ngoma leyo yobumnandi even if it lasted for only a year ingaphinde ngizwe idlala I would understand why. You know, nami as the writer ngeke ngisho basayidlala ingoma because I understand ukuthi the less the depth of the message is the less the time the song will last for yabo. So mina kubaluleke kakhulu for mina ukuthi njalo nje after every nje mhlambe mangizoshaya izu2 zokudansa esithathu mfethu ayikhuluma base ayikhuluma ngoba I want mina ngiyafuna ukuthi noma bethiwa ngisekho ngazi ukuthi kodwa umculo wami wona ukhona, hayi futhi ukuthi ukhona ngoba siwuvundulula cha ukhona nje ngokuthi usadlala usaphila qoba uphila saka ngiyangithola. So kubaluleke kakhulu kumina ukuthi ngikhuluma isense ku-music wami naselokhunjeni yami nasendleleni engibhala ngayo. Mashel. Sesiyayivala but you know besides ukuthini Brazo I mean we have mentioned ukuthi you really want to work with Usjava and Yes. Unastasia as well. Yes. So uma ucabanga mfethu uyiphi i-genre oyishaya if ever lo ma feature yenze Ngizwise esja sure Lalela. siberenze New Cha, volume exclusive. usijaba akaka-record Exclusive. usijaba akaka-record yeso sure but mina sengiyirekhodile yonke iphathi yami sengize ngayisubmit because luckily we have the same distributor now. Yeah. So I told them it's more uhlangana naye mjita lo nganginaye nami eDrakensberg ngisithola ngesikhathi but umzwisele Shandisi iphi mfethu I hope I find it. I want to Chama exclusive la ins basimela abanye phela Problem. sisema chite But I hope I find it. Yes. Hayi tho. Problem. Shuthi singabafakela masiphela episode yabo. Oh, sinibheka la. Yeah, Devin Peterson. Ambulenti lapha mfethu. Bafisa ngazi Mina ngingithola. sathi ngizakwazi Sibamba This thing is supposed to be like two. ifuna la le ngoma. ifuna la baphinde bakhumbule futhi nabantu bethi bakhumbule ukuthi mfethu sibancanywa kangakanani buka kuqushwa kanjani for exclusive awu mfethu Okay, singenze kanjani?
Julex uphethe ukuthi uphinde ungaboni kahle. Ah, la Nansi yazi. nje Yazi ukuthi sasikhuluma leyo nto naye mfethu. Yabo leyo sicela nje. Angitsheleni i-out yami, ngimnilela lela wena. USykes mumbona. Ungayitshela ukuthi uyakuziba. Yabo? Mangazigqokile ibohla. Angidlula athi shwi. Hayi ngoba ekuziba. Yabo? Ngibheke ukuthi ngingaqhuzuki mina. Wena ngizokubona kanjani. Hayi but naye futhi ayuzange ngikhuluma wrong. Ngambiza ngathi ongibizela yena. Kanti mina sesiyetshela nje ami la ukuthi hayi awuzibi. Awusiboni mfethu. Bese ngingaphoxa yazi ukuthi le ngoma mfethu. Hayi khuleka. Ngizoze nginisende mhlawumbe bese sengiyitholile bese niyifaka lapha ekugcineni mhlawumbe. Hayi nanokuthi Cause la ngiyitholi. Ngami ngakapheli mfethu it's fine yabo. Sinika amajidi chance ukuthi avalelise kuwena yabo. Anamazi mhlawumbe azofuna ukwadlulisa lapho nalapho yabo mfethu. Siblesile siyabonga thina ngalapho. Akubonga mina mfethu. Shano goodbye. Apetu, more than anything, thank you so much, man, for visiting us in the Ins podcast. We hope was open the boy, Apetu. Yes. Jabule cool, and me personally, I've learned a lot from your side. And pro continue being the light. We wish you nothing but the best there, Apetu. And we have seen Uti plan very big in the Western Africa and Eastern Africa. We want you to see you going beyond. Yeah. To Africa, even overseas, Brazil. So in fact, to seek for go Brazil, and in fact, to Kuba Jalo, and stay humble as you are, Fetu. Gating Wablan. Fancy conversation. Yes, conversation. Mina proud mfethu ufuna ukuthi shout out thank you siyabonga mfethu for visit yakho usekhaya ke la mfethu angithi nawe mfethu mawufile ngathi mfethu kunento ufuna ukuyibhodla or uyikhulume namagenge noma ufile ngathi kusefuna ukuzivakashela mfethu usekhaya ushayela izwini angithi yabo and abantu bakithi mfethu njengoba nathi sifundile kuningi from this set angithi yabo nabo bazofunda yabo njengoba hleze sisho mfethu ukuthi asenzeni million senzela lo yedwa angithi yabo mayicoshile nathi sigrand thank you siyabonga Mfowethu. Siyabonga mfethu sibonga isikhathi sakho kokuqala azazi uchacha malini ngehour lapha e-studio kodwa la ukwazile ukuthi umuze uperform kodwa la ukwazile ukuthi yabo Ngisendile invoice la ukhashule. Shule kusike sezothina hayi zikweyake Kuyadlala. Siyabonga kakhulu mfethu siyabonga I hope sikuphathe kahle I hope umuntu ozolalela le podcast uzosunderstanda kangcono isitori sakho kukhona abazokufunda and bazothola ukwazi ilokho nje mfethu ngibonga iqiniso lakho even na ke episode mfethu ikhulumela into ngendlela ofula ngayo nala iphuma khona kuwena yabo siyabonga mfethu siyabonga ngokuzehlisa kodwa nje mfethu ungasazehlisa ke kakhulu manje yabo ukuzehlisa kakhulu sometimes akukho right Yazi ngazo ukuthi bangaka abantu asebengitshelele. No ukuzehlisa right but kodwa ayikhona la kufike yabo but siyabonga kakhulu mfethu Shulex shout out to you as well my brother dope episode awisazi mina bese sokuningi sesakukhuluma yabo nginokuhlala ngimsendele imessage uSykes kunganayele lutho mhlambe sinesonto sagcina ukukhuluma umsendele imessage ngithi ngiyabonga nje yabo mengizwa umusic omnandi because mina uyazi naye enkulumeni eziningi esinokuyikhuluma ngiyathanda ukulalela umusic ozongakha yabo and omunye wabantu uSykes engitheme ngihlangana naye ngimlalela ngathi mfethu lo mjidi uyakude ngangamfihlela futhi yabo there was a time la after ukuphuma kwengoma iseka again ngafile ngathi uyaqhamazela yabo ngamfonela futhi yabo ngihlezi ngibathinta baningi nabanye uyabazi nayo success sondeleni nabo ngibafonela mfethu
musukuthatha ukugagamela thatha lento step nestep ngibone ngazi ukuthi sugagamela kakhulu wangitshela wathi Ace ngifila ngathi sisona isikhathi lesi yabo into ayikhipha ngomlomo wakhe engayidoubt afethu ngathi Cabanga. engahlala emuva ngambuka yabo but not because ngangamfisela kuhle but because ngangifuna yonke into ifike ngesikhathi esiright kuyona ese-ready naye uyayizwa le nto le but more than anything umuntu oqala futhi waya kuyena ngathi Sykes mhla wangena e-studio noKabza Yes. kube sekuqala kwezinto ezinhle for wena Yeah. yabo so ngiyabonga mfethu for music omnandi nginokuthi ngithi ngiyibukela uYouTube hlale kuYouTube ngubuke ngikusendele ivoice note mhlawumbe uzohamba la uhamba khona ngithi mfethu ngiyabonga Mfethu. yabo Yeah. qhubeka mfethu ujabulisa abantu qhubeka ukhulisa abantu qhubeka ukhuluma nabantu qhubeka ushintsha impilo zabantu music ukhonela lokho yabo sky is the limit next thing sobe soqula nawe ama-gram lapha mfethu Shout out. Danke manje. Sicela ukukunikeza ithuba makukhona okukhona nawe okusho mfethu singakuvaleli ngapha. Mina nje okuqala ngijabulelayo ukuthi lolu suku lolu uAce kade sikhuluma ngalo lokuthi nami ngiyoke ngifike la because wangithipha nje kade ngisho ekuqaleni wangithiphisa kudala wangithiphisa nini qanyaka noma nyaka odlule like wangicada ngithiphisa yile ngithi yes yabo uthi yes ithe iqala futhi wangangibiza ngamsengile njalo kanti ngiyanini lapha so I'm grateful ukuthi igcine kufike lolu suku lo kanje and I'm grateful ukuthi nami kube khona nami engathini engikukhulumayo ukuthi kube khona umuntu ozothi mayekulalela mhlambe njengoba nishilo nani uthi nithenilalela kwaba khona enicoshayo as much as I think ngimncane kunani nonke lendlini so I think ngigrateful kakhulu kuba sespace esikanje esakhayo and ngifisa ukuthi bafisa ngingayeki ngaphela amandla noma ngabe kuthiwa kwenzakalani yinhle kakhulu into esiqalile ngabusayeko danke Danke Majid. sizozile lesithathu amajit Hey, until next time bolo imashini ufuna ukufonela